Africa, my continent. Africa, my home. Africa, the land of our ancestors. Africa, the land of my birth. Africa, the continent of hope. Africa, the land of the Lord. Sisi Africa, South Africa, siKwaZulu. Umasipala seThekwini, eThekwini Metro. Namhlanje umhla ka-1 April. Mhla ka-1 April sesiqala yona ke ini Autism Month. Sibe nenhlanhla ke enkulu engandelebani ukuthi sithole uMama Ushezi owazi kabanzi engathi ungoti naleli gama nje lithi autism nelithi autistic uzosichazela ukuthi leli gama usuke kwenzakalani Mama Ushezi awuzethule umama usebenza phi ubani uqale nini lo msebenzi bese siyaqala udaba lwethu. Okay. Ngiyabonga ngibingelele nami kubabukeli nabalaleli eNingizimu Afrika nami ngijabula ukuthi ngithole ithuba nami ngivele lapha noBaba uMsweli ngihlale ngimuzwa ibiki traffic sihambe kahle emgaqweni namhlanje nami ngengithola ithuba ngiyajabula useshilo wathi iAutism Month mina ngiwuMama Rosemary Shezi ngiyi-Regional Development Officer for Autism South Africa KZN kusho ukuthi ngisebenza iprovince yonke yaKwaZulu Natal. Ngisebenza kwa-Autism South Africa from the 2nd of January 2011. Umsebenzi engiwenzayo it's to empower, ukufundisa, ukuqwashisa, ukwazisa nge-autism ukuthi iyini nokulwela amalungelo abantu abane-autism bebadala bebancane kanye nemindeni yabo ukuthi bangashiywa ngaphandle kepha nabo babe yingxenye ephelele yomphakathi. Siyabonga kakhulu mama. Leli gama i-autism yakhumbula ngangafuna igama lezulu. Ngathi asikabi nalo igama lezulu. Igama lithi autism nje ngiyafishanisa ngithi yebo alikho igama lesizulu kodwa liphi igama lesinguni. Nalele silisebenzisayo autism sibone ngathi lesingisi la ntshontshwa kolunye ulimi elichaza ukuthi ngayedwana umuntu ofisa ukuphila yedwa ongathi angaphila emhlabeni wakhe yedwa. Ngesingisi khona abalisebenzisayo elithi aloof kodwa ama-autistics awalithande athi ngathi linokucwasa kodwa impilo nokwakhiwa kwakhe engathi esikhathini esiningi angaba yedwa angabi phakathi kwabanye abantu nokuthi nje iautism kuze kuthiwe nje aloof baphila ngabodwana umhlaba bawubona ngenye indlela thina sibona sibaxwaye kanti bona baxwaya thina kakhulu. Hey ma bona ke namhlanje sizodla amaningi esakeni sithathe through uma uqala nini lo msebenzi wena nje uwedwa before uze kwa-Autism South Africa uqala nini yini edala ukuthi uthande lo msebenzi ngoba umsebenzi uthanda ukwehluka lo? Yebo uhlukile lo msebenzi ngangisebenza eminyangweni wezempilo ngeke nginabe isikhathi eside ngaze ngaba nondodana engamthola ngomhla ka-14 October 2001 abaningi ke bamazi ngoPhelipheli uPhelelani kodwa ke ubizwa affectionately ngoPhelipheli so simtholile kodwa uqala ukwazi ngeautism uPhelelani indodana yami uno-23 manje une-autism saze ngaye besingazi nokuthi isilwane sini autism nalelo gama sasingalazi kepha ngezingqinamba esasiyibona ukukhula kwakhe uthe nje eno-18 months waqala waluza speech waqala izinto abezenza engasazenzi manje wademanda ukuthi abuyele enapkenini into engasayigqoki sabona ukuthi kuney'ngqinamba ezikhona engathinteke engahlaliseki phansi manje ehlale efuna ukuba busy engathandi nokulala ebusuku mase kulala afuna ukuyodlala eminyango sabona ukuthi kuney'nkinga saqala uhambo safuna kodokotela singazi kwenzakalani umgomo ke mude kwa-autism ke kuthathwa amagazi kubuye kuthiwa akukho lutho hawu sijabule kuthathwa ama-x-ray hayi akukho lutho hayi kanti kwenze njani enganeni kwesinye isikhathi ke uNkulunkulu uyakulungiselela indlela yakho usafuna kwenziwa ama-investigation ngiyakhumbula kune-test eyayiswe eStellenbosch ekwakuthathwe i-urine specimen kwathathwa sisalinde yona nodokotela bethi hayi ukhona engathi siyakusola kodwa uma kubuya le mphumela sizobe sesazi ukuthi kwenzakalani salindela ke ubaba wakwami uBaba Ushezi wayesubscribe kwa-Reader's Digest ngihamba ke bengisebenza kwaMashu ngaleso sikhathi ngiyakhumbula ngiya emsebenzini ngangadrive ngalelo langa ngithathe kwa-Reader's Digest kube nale topic ethi the boy who loved windows
ngiyithande ingihehe ngithi angeke ngiyifunde ngoba ngidrive angeke ngithathe lo Reader's Digest ngihambe nawo mangiyifunda bachaze hawo umfana wami from 4 months mangabe efuna ekhalela ukuya kumuntu kubona ingane maye iphonsi ukuthi angifuna ukuthathwa wena mayiphethwe abantu uthanda ukuthathwa umuntu ohleli ngasefasteleni kodwa uzothi mayihleli kuyena bese sibone sekotela ehlombe ajaha ukuya efasteleni ngathi hayi khona okukhona bayibali izinto ngimbona umfana wami bayibali ekugcineni ithi mayixoxa ngoba nje ithe topic the boy who loved windows angeke ngiluzwe lolu daba liyaphi ngiyifunde ngithi mayisiya ngasemaphethelweni achaze lo mama uhambo lwakhe abesethi umfana wami kwatholakala ukuthi une autism how silwane sini asho nayo uthi ngangalwazi ukuthi yini autism ayi ngithe sibuyela kudokotela wathi chaza ukuthi ibuyile imphumela uke wezwa ngeautism ngafika ngiyiphethe Reader's Digest ngathi awusho leli gama la uthuma Mshezi indodana yakhe iyona emfakela iyangena lento emzweni uthe mhlawumbe uqaleni ukuyibona ke ukuthi kunenkinga siqale mayino 18 months sekuqala ukunyamalala ispeech kunezinto abesezenza engasazenzi ezinye wayithanda nokucula thini manje amagama amaculo sewahamisha engasafuna ukukhipha amagama esebhizi kakhulu manje engahlali phansi uyehla uyenyuka esehamba phezulu kwamatafula agibele nasemakhabetheni namafastela ke wayeseyigibelela ke manje engasadinga ukugonwa umuntu yebo so lwaqala lapho kuhamba ngisho futhi ukuthi nalo dokotela ongibuzayo sahamba sino medical aid phela ngeke ngisho igama ngabe sengiyapromote yebo sino medical aid sahamba ku private doctor senze njani babe mzalana lawo ma test esasiwalindile sasithathileke mangabe before ke ufike la ukuthi bese esho lo dokotela ukuthi nayi into uma wami wayesebenza 18 esibhedlela nobaba ekhaya kithi kuseMaritzburg oh yes yebo umshado wangibeka eThekwini ngishadele eMlazi yes bese bevele bethi ayi niloku nilibele umayi wami ke wayekholela ukuthi hayi ukuthi uyagxeka kodwa ethi esibhedlela sikahulumeni odokotela bayabonisana mayexakeka bahlala phansi bathi nayi into isixaka wafika nje bathumela imoto bathi sicela ningezi senigijime kakhulu siyabona nixakekile bamthatha umntwana bathumela umuntu wafika nemoto wahamba nentombazana wayekhona umzala wami baqala uhambo eDindale esibhedlela wadluliselwe Grace basho ukuthi khona kushiwo konke lokhu nje singangihamba naye umntwana ubabshezi abazali bami uma nobaba ngoba befuna ukubona nabo kuqala ukuthi kube nengane enje emndenini kusho ukuthi lolu hambo lwami lwakhuthazwa ukusekwa isupport engayinikwa abazali engayinikwa umndeni sathi futhi masikhuluma noba bezala engasekho mamezala mayifikile ekhaya athi hayi lo mntwana wenu uyaphithizela kodwa makoti into engayisho angazi lutho ukuthi nje engathi udinga ukunakekelwa ngaso sonke isikhathi kube khona umuntu ohlala embhekile alikho icala naloko kwakhuthaza ngoba kwi-autism baningi ekonakala imizi kuthiwa akuyona yala ekhaya lengane oh ihamba izifike lapho ihamba efike lapho ngoba manje lengane uzwile ngikhuluma ngendodana yami ukuthi wayesefundiseka inapukeni wavele wabuyela waligqoka abanye ke siyathola ngokuhleleka kweautism ukuthi abafuna ukuhlukana nenapukeni ngoba bezwela kakhulu emakhaleni ngesikhathi eya lapha endlini encane eyikhulula nifakile nino lavender ukuthi akunuke kahle yena kuyamxhela kubhlungu nifake lapha kufanele aflash mangabe kuyileli lishaywayo kanti uyezwela kakhulu endlebeni loyo msindo ubhlungu kuyena bese ethi angingene kulendlu ngifike ngixhileke ngithi ngisahilekile kuphinde kukhale la sekushaya ukuthi akuclean phela bathroom yena akasafuni ke manje ukungena lapho athi okungcono ngisebenzisa inapukeni okukhona kwintombazana usekhulile ethi yena uyalisebenzisa uthi sizathu uma ngabe uyimoshele inapukenini liyagcina likhipheli ngaphandle abezwa nabantu ubese mase likhishwa liyahlukana nawe ngoba maye imoshe yena ufuna ukukhumula thiwe ayi lengane vele ikhumule nje ayimanzise avela khumule mayibona hawu kanti ubenza okukhulu hawu ngithi ngiyabalekela leli phunga nali lingilandela liphi nali ngemuva sisule ngezandla nganamathisele efrijini nganamathisele odongeni angafica inkomishi afake khona hayi ke kuthina abantu abamnyama sesizothini ke hayi isiko liyafuneka
ibulawa i-social worker kuthiwe kuyalungiswa yenzelwe imbeleko ingane. Ngixolise ngezwe nami ngomfundisi wayengishadisa ukuthi imbuzi kuthiwa i-social worker ngoba ixazulula inkinga zomndeni. Oh, i-social worker la. I-social worker seza nathi ukuthi imbuzi ayongixolela ama-social workers ukuthi sike silande yona ukusona. Hawu sekwenziwe lokhu nalokhu akwenzeki. Hayi lengane akuyona yala ekhaya. Makoda ukukhuluma iqiniso ukhona nje omunye kwakwenzeka kwesakamthethwa hayi kwathiwa hayi siyobiza lokugcina idlozi namhlanje makoda ngempela lo mntwana wakabani ngoba umama ezala uthi asihlebe ngale ngesikhathi bekushwelezela mina ngizobe ngikhuluma ngenhliziyo ukuthi abakuzwele kwenzeka iphutha wathi makoda hayi ngiyabonga ma usizile sakhuluma sodwa nami uhleli lapho babezala njengoba nje ezokukhuluma emsamo nami ngiyacabanga ukuthi angabe ubabezala wami ngempela yini kusuka isidumo sekuqabene emndenini ekhaya yebo kanti lesi simo asaziwa ukuthi kunalesi simo. Okay, sigcine sikhuluma indaba ukuthi naku umsebenzi wenziwe ke-social worker kugcine futhi akungasebenzi bese ke uma ingasebenzi le yasemsamo kuyenzeka yini kugcine sekunuke ke umuntu mhlawumbe womndeni noma kwamakhelwane manje ukuthi hayi uyena wenza isenzo kulengane yikho lengane nje niyahlangana nezinto ezinjalo. Yebo siyahlangana impela nezinto ezinjalo kusolwe abanye ukuthi umakhelwane kodwa okubakuningi kakhulu ukuthi hayi umama obezwana nobaba kamakhelwane noma khona omama ebona abathola ukugxekwa kakhulu kuthiwe abayiphathanga kahle. Sinayo nje i-case sike sabanayo nje yangena impela emlazi enkantolo umama ugcine nje hambile nengane othi baba akayifuni kwenziwa ulibofuzo lwabuya baze basho nabasele ukuthi hayi ke bahlale bebakhona o91 no90 bani lwabuya nje lwathi nje 99.9 eyakho lengane wathi baba ukungcona ayibulala ukuthi angane enje iyamphoxa umuntu oright onezinto zakhe kodwa kukho angakwenzela lengane. Manje thina ke bese sibuka ke ayabakhona ama support group kodwa ngoba abanye bayasaba ukuxoxa awe sesisebenzisa upeer support ukuthi eyakho mangabe ibehavior kanje nangomzali osekwazi ukuba nohambo all right sikuxhumanise naye kanjani singasayichazanga nje autism akushiwa kuthiwa autism kume i-autism spectrum disorders ngoba bawu5 bane autism kodwa benza ngokungafani bonke kodwa bonke bane autism into ebalekile kodokotela ukuthi babe neshow ukuthi une autism kunendawo ezu4 yize seyihlanganiswa manje kusukela ngo2013 usomqulu obheka ukugula kwengqondo ngakho ke kwesinye isikhathi bethi mhlambe baphambanelwa ingqondo ifakwe khona esithi DSM-5 esetshenziswa ama psychiatrist ayifakele ukuthi ngoba begula ngengqondo kodwa ifakele ukuthi ihlukaniswe ngesingisi to divorce it from psychiatric and mental conditions ngoba yona i-neuro developmental disorder ukwakheka kwemthambo sike sithi ke nje ukubeka kube lula ukuthi njengogesi intambo i-wiring ukuxhumeka kweintambo ebuchosheni bomuntu one-autism ayixhumekile njengabanye abantu iyona into esatholakele kodwa kwaziwa ukuthi kwenziwa yini umuntu oqala watholakala ne-autism watholakala ngo-1943 ushone ngonyaka odlule wayeseyingane uhambe eseno 87 uDonald T kodwa bese naye autism ngakho ke njengoba kuthiwa disorders ipermanent i-disability permanent ayilapheki uma siyakhuluma ngama treatments masikhuluma ngama treatments asisho amaphilisi azomlapha sikhuluma ngo-occupational therapy or speech kodwa ukumfundisa bafuna ukufundiswa ube nesineke umfundise into ke baphilisa abantu abane-autism i-routine ukuthi nje izinto azenziwe ngendlela zingashintshi noma kanjani kube i-structure ngesikhathi esithile masivuka sidla iphalish ngo8 mhla sizolidla ngo8 akasalifuni uselidubile noma ngesikhathi niliphaka useyalichitha bafuna izinto zihambe ngohlelo awuvela ushintshe noma kanjani ngizokubekela nami sengisho ukuthi ngumzali ngiyenzile le hairstyle i-dread kodwa manje ngalilengisa umfana wami ugcwala indlu yonke efuna isikere ukuthi angilinqume ngoba manje washintsha i-hairstyle wahamba ekhaya wabuya usushintsha i-hairstyle uyephuma nanga umuntu ebuye egqoka ingubo zikama kodwa ikhanda kuselona likama akudonse angithi sesothi phambanelwe ikhanda leyo ngane kanti cha usebone ushintsho izinto ke abayisabayo abantu abane-autism bayalisaba ushintsho balusaba bese libenzela lokho ixhala
ngesingesi abathi anxiety. Yes. Bathola amaphilisi nje awokuqeda ixhala, awokuqeda ukusaba ngoba umuntu one-autism sixoxile nawo. Yes. Ungibingelele uproducer wethu Yes. undodakazi kade ngifika hawu ungibone kanjani athi cha ngoba besikulindele ngakuchazile ngakutshela ukuthi hayi naku ngibambeka kune traffic umuntu one-autism kufuna lokumtshela kanjalo ngiyeza ukube bengazi ukuthi phakathi kweni khona one-autism bengeke ngivele ngifike fanele ngisho ukuthi ngizofika ngigqoke kanje ufika usengilindele ngithatha isithombe ukuthi nasi isithombe sami nangumuntu ozofika ngingasithatha isiphelele ngoba uma ngike ngashintsha izicathulo hawu bengithi uyena kodwa kuzona lezi izicathulo kanti mawuthatha uhalf ubuso yibona ngingayishintsha hairstyle lokho ngingasithathi futhi ngishuqula iduku sengiyafika ngilishuqulile ngoba usebonile kuze umuntu oshuqula iduku elinje hayi noma iliphi so bayalungiselelwa ke njengoba ngithi indawo ezu4 eyokuqala usocial sekuhlanganiswe manje wathiwa social communication usocial masibonana nabantu siyabingelelana mawungamazi umuntu awusheshe kodwa umuntu one-autism ungathi umbingelela abekuxoxela nje indaba kaMama Dlamini nale yankukhu uyayikhumbula kanjani anazani kodwa nje wazi ukuthi nje umuntu ambonayo mangeke ngakhuluma nawe into engiyaziyo uyayazi ekhaya kuthiwe bayalwa aluma abantu uselambile ngeke uthi uma wami ungizwe ukuthi ngilambile unganginika ukudla awuzwa into ngilambile ba presume ukuthi into abayizwayo nabayaziyo bese sithi mabe phakathi kwabantu esontweni bayehla bayenyuka bayagxuma bayahlala kuthiwe uyabo lengane ayifundisekile ngiyacabanga ukuthi ngeke nihlangane nabantu bonke lengane mhlawumbe ino 7 years ka Pick n Pay noma nje e-supermarket noma yiphi ifakelweni enqoleni yokudla ngoba phela sike sifake lezi ezincane kulo basikijana izogijima igcwala isitolo sonke idlele noma yini thu yahluleka basho abanye bakujeqeze bakubuke kabi nanga umuntu ehlulwa ingane kanti wena uzama ukuthi ayibe seduze kwakho ngoba unesidingo sokuthi yiba la ubungenayo umuntu ozomshiya naye ekhaya kodwa yena esitolo ukhona umfana ke wabhala incwadi one-autism wathi yena uma ema-mall nakuphi ubaba wakhe babethi kubuya hlanye bezwa kodwa bethi ngoba engakhulumi bengazi ukuthi uyaba understand yena inkinga maye emall abantu abafuna ukugqoka ingubo ezifanayo abantu mabese emall abaxoxa indaba eyodwa no lo uxoxa indaba yakhe uthi wayibaleka angena esitolo seyingubo uyafika ufaka ingubo ezingafani kodwa kuthiwa isitolo seyingubo manje abantu abane-autism banesingesinto ekuthiwa desire for sameness izinto nje zibe njalo zifane abanye kuthiwa uyahlupha mayike wangena esikoleni ajabule omunye ngolesihlanu seyazi ukuthi ngolesihlanu asize akhala akafuna ukuhamba esikoleni ayinthi esikoleni kune uniform ayinthi esikoleni kukhala insimbi ngebreak sesiyodlala yonke into yasesikoleni ibekiwe ngesikhathi futhi sigqoka into efanayo ayikho inkinga omunye kuthiwa esikoleni akamfuna umembani kanti njengoba ngishilo nje ngathi usocial communication communicate hayi ukukhuluma kuphela nokusmile nje uthi uyambingelela uyahleka vela khale kanti usethuswe amazinyo kanjani amazinyo abantu abane-autism kuno professor one-autism Temple Grandin uthi ababuki kuyaziwa ukuthi bayashalaza abantu abane-autism abakubuka emehlweni uprofessor Temple Grandin uyachaza ukuthi ubuso bomuntu kune information eningi kakhulu ngoba mawukhuluma nomuntu bathi ngibuka emehlweni mawumbuka iso line information eningi kunemithambo yegazi thina uthi uTemple Grandin thina sifuna ukubala ukuthi kunesiyenge esimhlophe bese kuba nezinye iziyingi sibala imithambo yegazi uthi abantu kabahloniphi bese yacwayiza umuntu sengifakela inkinga manje uthi kufanele ngibambile nezinkophe zingakiyinwele kanti vele bengisazobala amashiya mayike waswaca kufanele ngibale le yamsele sesiphongweni mayehleka hawu bakithi ngiyoqeda nini ukubala lawa yamazinyo avele akhale ngoba manje sithini ke hayi khona ukudideka emqondweni kanti kubona kuthiwa it's too much information sekukuningi kakhulu uyakhuluma kufanele yena bhekisisa bebala kwi-autism ke kuthiwa banento ke bonke a very high span of attention to detail bayacubungulisisa isihlalo nje sihlelo undodakazi uproducer wethu ayinthi yasiboba umsweli ukuthi ngathi siyinet umuntu one-autism uzozama ukuthi ngingenze njani ukubala zonke lezi yayimbobe lapha zame masishana angaze amsukumise ngoba manje uyabala yena usehlele esitulweni kanti yena akasena indaba nayo ufuna ukubala lapha ukuthi zingaki fanele abala ukuthi le ntambo ephothiwe ingene kangaki so banaleyo nto ke iyona into yenze bese behluleka ukuthi ba communicate baxhumane nabantu kahle
iyona ke leyo nto kanti futhi bese kuzoba no repetitive behavior mayihleli nje abanye uyabona uhlala enyakaza ethi njengoba sila usecoshile ihlamvu kuhlale kunento ekufanele ayinyakazise omunye ushaya izandla omunye banezinto abayiphinda phindayo omunye njengoba ngithe spectrum disorder khona abadinga high levels of support fanele benziswe izinto njalo khona abadinga low levels of support basekwa nje kodwa bayadinga ukusekwa uzombona uhlakaniphile udokotela uyini uprofessor kodwa unesikhathi afisa ukuthi engathi angakhulumi nabantu manje ngaleso sikhathi mawusumbona ayi nani ngedonsa imini indaba njalo lo adonsa imini indaba mayizokhuluma aqala agqoka ibhantshi aphinda likhumule ube ligqokelani kanti wenzela ukuthi bathi ke steaming leyo basuke benzela ukuzikhalma down ngoba banexhala benzela ukuthi nabo bathi wehla ixhala kube nezinto abazenzayo lezi zinto bazenza hayi ukuhlupha kepha bazama ukwehlisa ixhala bese ke kuzoba ke nenkulu kakhulu ke usensory imizwa noma izinto sithi ama senses sijwayela amahlanu kodwa ama senses awu 8 angithi khona umuzwa wokuzwa njengoba ngikhuluma ungizwe ukhona umuzwa wokunambitha khona umuzwa wokuthinta khona umuzwa wokubona khona umuzwa wokuhogela kodwa ke khona nomuzwa wokunyakaza sense of movement active vestibular ngigibela kanjani estephisini ngehla kanjani estephisini mangizolala embedeni ngilala ngalopho uhlangothi iwona okutshelayo loyo muzwa bese kuzoba no proprioceptive ekuthiwa ngikuphi nendawo njengoba sihleli sinikezane ispace uproprioception iCovid yasifundisa kakhulu ngesikhathi kuthiwa kune distance yebo so iproprioception enye isense leyo kodwa sike singanaki kodwa nje noma uyongena emotweni noma kuzodlula umuntu uyama wena ubona nje ukuthi uyama uhlonipha umuntu ile sense ekutshelela ukuthi yima adlule ngeke nidlule kanye kanye bese kuzoba khona interoceptive sense ngizwani ngaphakathi esiswini ngabe ngilambile ngisuthi kakhulu ngabe ngabe ngenze njani so leyo sense ngabe ngiphethwe yizinyo ngiphethwe yikhanda so ke kubantu abane autism imizwa unormal sithanda ukumsebenzisa ngoba sazi ukuthi into enjani kodwa bona kuphakathi ukuthi bezwele kakhulu noma bacisha ukungezweli laba bacisha ukungezweli bayawaqeda amafastela bewabulala bephahlaza inkomishi ngoba kwesinye isikhathi kuba sengathi akasezwa endlebeni kube khona into afuna ukuthi bangomsindo bese ithuka imithambo yakhe yokulalela abesezwela kanti futhi kubona abane autism khona bezwela kakhulu endlebeni labo sisheshe sibabone ngoba nje uqhamuke ehlalethe uthi uyambingelela angavume selapha kude ngoba ubalekela umsindo labo ke futhi ke kuthiwe banabantu ababakhethayo bakhona omama babantwana abazwelayo endlebeni noma bayakhula phela njengoba nami senginensizwa uyezwela endlebeni nowami umkhulumise uyophendula selapha hawo yini hayi yini angaphenduli ngelinye ilanga uzothi hayi lengane ayimfuna uma wayo unomamlamba khona into ayibhincile khona into ekhona kanti cha njengoba ngibalile yonke imizwa kanti iqholo zami ngiyifakayo izinto izimonyo zami ngiyifakayo umntanami uyezwela kakhulu emakhaleni manje akafuni lutho lokwenza nami ngiyamemeza mangikhuluma izwi lami liphezulu kubhlungu endlebeni maye ngiqhamuka nje usezwiqholo zami ngingena esangweni hayi akafuni lutho lokwenza nami aqhamuka umama wakamakhelwane hayi noma nje ubaba wamakhelwane nezwe liphansi thina sinobaba sethanda yena hayi ubaba wakhe ilezo zinto esikoleni angamfuna uthisha kanti inkinga nje athi uyafika uthi omunye nje ingane kwakuthi ayimqede mina engifonela yini hayibo ayimlumi senze njani hayibo phela sekukhona inzipho ezinhle ezifakwayo manje zinjani inzipho hayi benginento ngeweekend uqale nini ukuyenza manje awukazi ushintsha inzipho ufake lezi hayi ngiyifakile uthuswa yiloko ufuna inzipho zakho lezi ayijwayele ngoba abanye bezwela emehlweni laba bezwela ngokubona sithi ke makusetshenziswa ngesingisi hyper sensitive mabezwela kakhulu mawugqoka izinto eziqamile ayi akafuni lutho lokwenza nawe angabona awu nange egqoka izinto ezimnyama mayisesondela mayike yamxhopha lamagama akasafuni lutho ngalamagama ongcono ubone emva kwamaxoxa qede kodwa mangiphenduka ngibheka ngakuyena ayi uyabaleka ngale ndaba kuyena kwesinye isikhathi izinto ziyandiseka emehlweni kuthi into incane yena ayibona inkulu kakhulu uqhamuke yebo ufaka amateko avela abona izintambo ezingako ngazi ukuthi indophi yokudonsa imoto akafuni lutho ukugqoka isicathulo esinamafosi ngoba kuyena kuyandiseka angithi hyper sensitive to sight yonke ke imizwa ke okusuke kube inkinga ke
akusho ukuthi mayezwela ukubona usezozwela kakhulu kona konke. Mhlambe u4 njengoba ku8 uzwela kakhulu, u4 ucisha ukungezweli, lokho ke bese kuba ubana bese kubonakala ngazi ukuthi ubehavior ngendlela ngoba into ekukhala ngayo kakhulu kwi-autism ukuyiphatha i-behavior. Kanti esikhathini esiningi kubona akuyona i-behavior, i-communication, kodwa abasho bathi basuke bezama ukwehlisa iqhala ngesilungu ekuthiwa i-dysregulation. So basuke sebezizwa ukuthi ba-dysregulated ngoba abanye bayayiluma, abanye bayingqubuza ey'ndongeni ngoba kukhona futhi into ku-autism ekuthiwa low muscle tone. Ukathi uyahamba akasalizwe ikhanda lakho ukuthi lisekhona. Ukuze ngilizwe angiyishaye odongeni. Angithi uyayishaya ingane athengelwe nama-helmet kwenze njani. Kanti njengoba eyishaya yena u-hypotactile sensitive. Ucisha ungezwele ekuthintweni. Manje ngesikhathi eyishaya yena nje ungazi ukuthi khona umuntu omthintile nje ekhanda wathi sina uyishaya uyayiphihliza ngaphuma negazi babuye banga-understand liphumile ubuhlungu laba ba-hypotactile abacisha ukungezwela ekuthintweni uyalimala angeze ukuthi limela ayiqhubekele enze into ayenzayo. Ukhona umntwana nje kwesinye isikole la ePinetown owalimala kodwa babengazi eseboarding akasafuna ukukhumula ngenhla ehostel. Hayibo uyala nje uyala baze bathi no akaphuthunyiswa yise Crompton babiza abazali asazi kwenzakalani. Bafike bamzama kwathiwa siyayisika ingubo bayisika bayamzama mabefika uwile kudlalwa abanakanga wayese egudluka ihlombe dislocated shoulder unobuhlungu manje mayithi uyayinyakazisa ingalo akukhumuleki ngenkinga yale yanto bengisho ye communication ukuxhumana akakwazi ukubika ukuthi unobuhlungu. Ngisho bekhuluma ke bewo professor kubathatha isikhathi ukuthi bakwazi ukubika ukuthi nayi inkinga yami. Njengoba ngishilo ukuthi bazi ukuthi umuntu oseduze kwabo uyazi. Manje mawuzoloku ufuna ukungikhumula iJesu uyazi nje ukuthi ngilimele kubuhlungu la angikwazi. Ngoba kuthiwa wahleka mangabe sebemsika ingubo isibedlela beyisika ngesikere beyikhipha wahleka kusho ukuthi wabona naba bayazi indaba. Ngaleso sikhathi wena ubona ukudideka kanti inkinga ye-communication abese zoba naloku ukuzwela kakhulu naloku cisha ukungezweli akanqeni ukuvela nqontula utshani abuhle. Hayibo ubudlelana utshani hayi umkhuze wena ngithi ngama iseyingane uzomshaya ubudlelana utshani kanti kwesinye isikhathi ufuna ukuzwa imhlathi yakhe. Mayedla utshani ulima kaluzwa ngesinye isikhathi utshani mabufaka emlonyeni na kanjani buzokusika. Uzobheka nokudla kudlayo wena ufuna ukudla okurafu mayithi uphakela uphalishi lempuphu akalifuni noma libona omnika ama-Weet-Bix ufuna ukwadla engenalutho bafune abanye kuthiwa bathanda oma-noodles lezo zinto afuna ukudla izinto mayifica nje khona ubaba wayekhalithi hayi ama-apula thina siwabeka eminyango ukheroti awubekwe endlini ngoba mayikwabona ukheroti wabona i-apula uyaququda kuyamsiza ngalo yamsindo kuwenzayo nalokuthi kuyasinda emlonyeni kurafu kuya-activate ulimi. So ilezo zinto ukuthi kulezi indawo eziyi4 kodwa imizwa yabo iyathinteka kakhulu iyona ngempela ehlala ibanikeza inkinga bese singakwazi. Sike sithi ke thina we must presume competence. Si accept seyivume autism kodwa sazi ukuthi bayakwazi ukwenza izinto. Into ebalekile ukuba nesineke. Ube nesineke uphindelele ngoba uma umtshele kanye into wangayiphinda akanayo isho ukuthi ubuqinisile yini. Abantu abathembekile kulabo abakhulumayo nje esibona bephasa nasemavasithi abaningi babo kuthiwa bayadelela noma bahloniphi ngoba kwi-autism ngesingisi bathi what you see is what you get maye ngakufuna akakufuni. Ufike nje khona omunye wathola nje i-degree yakhe wathola i-honors kwi-journalism kodwa uyaxabana uyahluleka kusaze wayeka ukuthi asebenze embonini zabezindaba nasemaphepha ngoba manje unenkinga yokuzwela kakhulu emakhaleni. Manje uvele athi abantu usafundiswa kodwa athi ngiyahluleka ukusebenzisa igama lokuthi iqholo zakho ziyangihlula noma isebenzisa isingisi ayiperfume uvele athi nje hey uyanuka. Hayi uyanuka kubo abazali eshada nje wangimema emshadweni ngathi kuyobazisa kancane nge-autism. Abazali bakhe bakhala ngoba wayeshada wayeno-23. Bathi kuselokhu bahlala bazothi lengane namadimoni sebeshintshe amasonto. Banebaleli mhlophe ngikhuluma ngabantu bakithi bathi namadimoni ngoba wayefika esontweni njalo aphume ngefastela ahlala esihlahleni yokwehla mase kuphela inkonzo. Kanti ingoba exakwa ukuthi maye sebuzwa athi abafuna ukufaka iperfume eyodwa abantu esontweni. Manje ngizwe yalo bayacula khona ogogo abamemeza lento engathi ngabashaya ngempama
kwenze njani. So ilezo zinto nokuthi kuqala bekuthiwa abafana abaningi kunamantombazane kodwa sicabanga ukuthi ngenxa yongaqwashiseki manje siyakhula isibalo samantombazane. Yini ngifuna ukuthinta indaba yabafana abantu abane-autism sike sithi ba-asexual yonke into abayenzayo bayayifundiswa. Kuthiwe-ke hayi le ngane khona into eyibone kubazali iqhamuke njengane yomfana njengoba sihleli make kwaqhamuka umuntu ofake ama-Kaiser ama-pantyhose yokugijima imbamba imlenze imhlikihle yomuze ihlikihle avala amehlo hayi le ngane yabonani basheshe basho njalo abantu makwama-knee highs usenhlanhleni la wagcina emadolweni mayifika esethi uyadlula kusekho hayi uyagquma uyehla kodwa maqhubeka ugcwele unyuka nalo ngoba yini angithi uyabona ukuthi lithi alifane nalesa sihlalo bese besho ukuthi ngesikhathi elithinta nathi esike sithinte sizwe mawulithinta unyakazisa uthinta njengaleyo ndlela engazuthi nje uyalolonga kunomsinjwana othambile osamusic ophumayo manje leyo msindo angithi nje basila siyazizwa imoto ibona inkinga ke makathe sensory overload leya moto uyayizwa inyoni ukuthi khona inyoni ekhala kanje nenyoni manje ngizolalela yiphi inyoni nangu nalo mama uyakhuluma naba nalaba yabayakhuluma ubani engizomlalela yihlahla nazo bathi ziyakhuluma njengoba kungathi ziyanyakaza umoya bese evele ebona ukuthi hayi manje ngathola nje umuntu ofake lokho hayi ikakhulukazi esontweni ngithi bayawafaka amasokisi omama manje esontweni kuyaculwa kuyathandazwa hayi ke manje ngangena phansi kwamabhentshi nje kwakhona lo mama engimhlikihlayo lokho okunye sekuyablockeka ngesikhathi ezwa lo into le azoconcentrate kuyona iyablock okunye calm usezizwe kahle esekhululekile ngaleso sikhathi sekufika imicabango engesiyona abazali abakhohlakele abenza izinto phambi kwengane kanti mhlawumbe umama akaze ayigqoke iKaiser nangelinye ilanga akaze benze lutho yena inhloso ayihambisani nalokho esenicabanga yena uzama ukuthi nami ukuze ngibe khona la angenze lokhu ngizobheka kona nje ngibheke kona angisakwenza okunye ngaleyo ndlela ke nami ngizoba kanye nabo laba bantu kodwa thina bese kuthiwa hayi kukhona into ayenzile njengoba ngibuyela kubona abafana hlangana nawe akakwazi indodakazi athi inhla hayi sekubamba amabele uyabamfanyaza hayi bo hayi ngeke yini kwenze njani bayakhala kothisha besifazane ezikoleni ezinabo hayi bo sekwenze njani manje hayi yini umuntu one-autism uyabambelela entweni akayikhohlwa akayidedeli sike thatha sixoxa nje nobaba uMsweli sisabreakile waxoxa indaba yendlovu njengendlovu ke abakhohlwa i-research ngaye ngakusho noma bakuthola nabanye i-research manje iyeza ucwaninga ukuthi liyayela ukuthi umntwana mayifika emhlabeni kuyakhuthazwa akanceliswe ibele ngesikhathi encela ibele uyena noma wakhe kuphela umntwana mayencela ibele sike sibone nendlela enza ngayo wenze njani liyakuvala konke azizwe ekhuselekile enjani ukuthinta la nje ukuthinta ephakathi kwabantu ngoba uneqhala mayike wathinta ibele uzizwa ekhuselekile yicomfort hayi ngoba kunobulili phakathi cha mayelithinta ke ingakho ke kuthiwe ke ayike mayithanda ukubamba abantu abamele thengele khona lamabhola akamfanyazi ngezandla manje nithengele nimfakele thenga amani lama amasokisi lawa ama-Kaiser amafishane ufake phakathi ufake mayisefunayo ukuzwa le yanto yokuhlikihla isokisi nayi la mayifuna umfanyaza mawubona indlela ke uma uthi cha noma uthi hayi yeka umuntu one-autism ngisho ngawo professor akazi ukuthi uthini ucha uhayi abazi ukuthi uthini uma uthi yeka lento yenza ukuthi awuthi yeka ngenzeni abakhulumayo mawumbuza ukuthi yeka lokhu why uzokubuza why ungaba u50 yini ngobani hayibo ngobani kufanele nje umtshele ukuthi uma ubamba undodakazi amabele uzosaba abantu bayasaba ukuthinta amabele kanti wena uyakuthanda mawumbona khipha nanka amabhola akho umtshengise ungawashaya noma uwamfanyaza ukuthi nawe unayo into yakho oyibambayo ikwenza uzizwe uthokozile kuthiwa ke banike alternative wothi uma wenza lokho nawo umphumela wakho kodwa ungenza lokho ukuze kube nje iyona ndlela ke uma ngabe sithi siyabafundisa siyabaqeqesha noma ke udiscipline ngesingisi bafundiswa kanjalo ukuthi lokhu akwenziwe ungasho ukuthi don't ngesingisi ungakwenzi lokho
iphalishi mali sesitofini asivele silikhe sicela umama siza nesitsha kumama nesipuni aliphake umama uzolipholisa ngoba masilidla lishisa sizosha ulimi masilidla sipholile sizosutha fanele ngazi ukuthi yini ngilidle lipholile ngizotholani ngokulidla lipholile yini ezongihlupha malishisa noma ngisho ulimi pho kunani ngokwakhe ulimi kufanele lusha ngoba yilona ozwa ngalo noma ukhuluma uyalisebenzisa kodwa uma lipholile uzosutha ujabule nomama uzojabula uma ungasuthanga angakuphakela elini nango wenza izinto siyababaza uyakhuluma usodokotela ne-PhD manje yebo wenza siyababaza hawu sibone izinto engajwayelekile hawu nawo siyakwazi ukwenza ukuthi sibabaze ithini sayizandla yebo ke abaningi abakhulumi ngoba uthi mhlambe mayiphuzile ukukhuluma njengoba ngikhuluma ukuthi babhebhisisa ubuso abantu abafuna bama perfectionist bafuna nje ukuthi into iphelele manje mayethi uyaqala ngithi besithi akakhuluma aqale aqhamuke baba umswele hawu xume wonke umuntu kushaya izandla hawu kuyajatshulwa hayi shithi khona into wrong engiyenzile ngoba ngiqhamukile mina bexoxa umamshezi nobaba umswele akukho umuntu obebanga umsindo eshaya izandla noma la ekhaya kade kuhleliwe uyakhuluma lo uyakhuluma mase kukhuluma mina abantu bonke babanga umsindo shithi khona into engalungile engiyenzile omunye kade vela athathe isinqumo ngeke ngisakhuluma ngoba mina manje ngathi ngiyakhuluma abantu babanga umsindo kusho ukuthi akulungile ukuthi ngikhulume bakhona abangakhulumi ingakho ke ku-autism sithi akekho non-verbal kodwa kukhona u-non-speaking ngoba ikhona indaba ukhona udaba abanye baqhamuka nje sebevele babhale ikhona ke nento eyindida ziningi indida izinto ezididayo kwi-autism ezimpica abadala khona nje vele aqhamuke sekwazi ukubhala engakazi abanje somuntu ipeni ekhaya abhale nje ngaqhamuke sekubhalela igama lakhe kade ngihleka nje omunye udadewethu ethumele ethi hey kade ngihleba ngomzukulu wami la ocingweni ngithi hey nanga umuntu entshontsha ubisi lwami la sengizolifihla mayifike la kwami sengayeka i-fresh milk ngoba uvele agcwalisa iglass ngithenge angazi noma uthenge nespray noma icream kodwa nje okuwupowder akakuthengile thenga ubisi oluyimpuphu ngiqolisa ukusebenzisa ama-brand ngithenge ubisi oluyimpuphu athi hayi selitholile lifice seligoqozile liphuza eglassini uthi hawu ngisakhuluma neyocingo ngiyabona usengilethela iphepha mangithi ubhalile no it's milk uyayizwa leyo nto and lo uno-12 naye une-autism yes uqala ukuthi akhiphe amagama eno-10 bamakhosi lo munye ubengawakhiphi kwenziwa imicimbi athi avela athi yena no makuthiwa kwenziwa izinto ukuthi kudluliswe phela izinto hayi manje nje uyakhuluma manje kusho ukuthi uyabona ukuthi nje cha ukhuluma udaba lwami ngikhona abathandi ke futhi ukhulume ngabo bekhona bafuna ukukhulume nabo ukukhuluma ngabo bekhona kubabangela ulaka ungcono lo bhale ephepheni wathi no it's milk ubisi lolu ngoba ngithi manje yena usho igama le-brand kusho ukuthi ubonza hayi uyadideka lo ubisi lolu hayi leli gama alishoyo ayikho into leli gama alishoyo manje wenzela ubisi lolu uyamcorrecta ngoba naye uhlale ecorrectwa ke banjani ke bayakopisha kakhulu abanye abangakhulumi ukhona umfana nje wafika waxoxa indaba zawo kodwa wasizakala uma wakhe uyafika esikoleni uyidontsula inwele uyathuka usebenzisa leli gama ngesingisi ke kuthuke ngalo thunazwe ngalabantu besifazane elu Facebook ngithathe ama abbreviation ka FB how waqhamukesho leli gama naye ukhuluma nje kumbalo asho bathi bayamlalela yakulona akuyona ivoice yakhe asike silalela kulona izwi asho ayi ngizokudonsa inwele va kwaloko ngizothatha isibhamu nginidubule wena ungicebe emsebenzini ukuthatha isibhamu sami njengoba ngiyontshontsha esinye bese ngiyamdubula wanele wezwa nje ngizoyontshontsha esinye wathi hayi ngiyawazi umsebenzi wenze ubaba walomfana waphuthuma wabe ake kushayela umama kwenzekeni umama ke sike athi mama akukho lutho cha naye ingane it athi mama hayi sengiyalivala ucingo ashayele emsebenzini wafica ubaba ngempela ezama ukuthola wayephuciwe ngempela umama kwayemayiphuthume esikoleni
kusho ukuthi manje yena ucela usizo ukuthi nasi isimo enginaso ekhaya kodwa akakwazi communication ukhumbula akakwazi usho ukuthi kunalesi simo shuthi sesimhlukumeze manje uyabuya uphinda into ayibonile into ayizwile uphinda amagama akhe lokho ke kwi-autism sike sithi echolalia abanye sike sithi bayakhuluma khona abakhulumayo functional assist functional reliable speaking njengoba sixoxa nani khona abawo non reliable speaker ukuxoxa nje aphinda into ayizwile kuphela ngeke ayiqali indaba nawe axoxe kodwa uma isekuzwile uzokuphinda konke so i-echolalia leyo kuphinda phinda into ayizwile okutshengisa ukuthi kukhona ukukhuluma kodwa manje ngoba bayacubungulisisa uyasaba ukuthi yena uzokhuluma into ekungeyona. Sikhuluma ngengane enale condition awuyisuse manje lengane imsuse manje okay singakamsusi la emndenini umama nobaba lento yokuvuma thatha isikhathi esinganani ukuthi abantu bevume ukuthi ingane inalesimo laba bangavumi ngoba ngize ngathi ngikhandela okwami ukuthi bathi bahlukene kathathu khona owazi ingane ukuthi inalesimo kodwa akafuna ukuvuma khona ongazi bese kuba yilo wazi osevumile la iliphi umsebenzi safuna siwenze ukuthi abantu bevume ukuthi ingane inalesimo yebo umsebenzi mkhulu uthinta indaba bakhona abaziyo bangavumi khona abaziyo bese bavume basamukele bafune labo ilabo abaqhubekayo bafuna ulwazi ukuthi ke ngiphile kanjani nalomntwana bafune konke ukuthi ngenze njani ngoba uyakhula uyakhumbula ukuthi ayilapheki uzokhula abe mdala ngelinye ngasiyodlula uyosala ephila kanjani nabantu bayihluphe bese bevuma isimo kukhona ke nalabo abangakazi siyafuna ukuthi bazi abasahamba nje ukhona umfana nje bekunomcinjana okhona esonto edlule ethi wagijinyiswa emakliniki kuthiwa hayi ngeke khona akulungile engayiswe ekliniki eyiswa lapha elashwa wathi hayi ngeke ngisacela nike ningiyise ekliniki okungenani nayi kudokotela kutholakale esebuya ngisho esikhungweni semfundo ephakeme ngoba manje sekuney'nkingane eziba khona kuthiwa hayi akwazeki lokuthiwa ayibulawo angithi laba abazi kodwa manje basesimeni ukuthi kufanele bazi so abanye akuvumi ngesingisi bathi denial ngoba usuka ebuza ukuthi ngobe yami njani ayiyeke ukuthi ngobe yami njani ngoba ngenzeni ngoba kwenze njani kumuntu abe naleso simo sokungamukeli bese kuba khona abantu abakhombayo hayi uantubani sikhulume nje autism la ikhona ayikhethi bala ikhona kuzona zonke inhlanga ayikhethi isimo sakho somnotho ikhona kwabahlempo ikhona kwabanemali ngale ndlela uma isifikile nje ifikile kodwa sesibabuka bonke ngabe laba basithi non speaking abangakhulumi kodwa into ekhona bahlakaniphile abakhohlwa ungamenzi umuntu into ene-autism umuntu one-autism into ikakhulukazi laba abangakhulumi ngoba uthi akekho obonayo bayakwazi ukudemonstrate bayosisho isimo njengoba sinjalo omunye akumangaza avela akhulume ngoba efuna ukubika udaba so njengoba nje akuyena non-verbal non-speaking usuke kuyileso sikhathi ukuthi ngoba manje abantu bafuna ukuthi nje into ngiyenzisise manje ngingakhuluma mina hayi khona into wrong kodwa ileyo nto ke bese abazali athi hayi ubekhuluma nje ngane lengahamba nalabo mama bangolwesine umntana makasakhuluma khona omunye umndeni nje nawo wolunye uhlanga basho ukuthi baxoshwe enkolweni yabo kwathiwa hayi lo mntwana ungcolisa onkulunkulu bethu ngoba uma ngabe uvela sisukeleka akhumule kuthiwe ayusekhumulile ngakho ke nina sekufanele nihlawulise abantu niyozenzela ithempeli ekhaya angithi sikhulumile ngokuzwela kokuthinta kunabaningi autism abangafuni ukugqoka yini mayizwela kakhulu ukuthintwa esithi hyper tactile sensitive uzwela kakhulu akagqoki njengoba sigqokile nje thina mangakubuza ukuthi iphi label eskipa sakho esho size ikuphi uyayazi ungavela ukhomba ukuthi hayi lapha ya how apha amahook engubo yakho bona leya label akakwazi ukuhlala nayo uzokhumula kunokuthi athi ngisuseleni label kuphela uzokhumula angagqoki ngoba manje lento iyamkitaza
lawa amahuko ukuthi sizohukha ingubo yena ongizwe ngathi khona abakhona angasifuni isicathulo ngoba uyezwela esicathulweni kuye kubhalwe no size uzothi angiqale ngifake isokisi mangizofaka isicathulo esivalekile isokisi linoboyana lobo boya buyangikitaza mangafaka isokisi ngithi ngiyafaka kunaleya ndawo ebhala usize wesicathulo ukuthi usize bani leyo mbhalo mina ngiyayizwa enyaweni kungcono ngingasigqoki ngihambe enhlabathini kanti lo hypo ocisha ukungezweli uthi mangigqoka isicathulo angizizwe ukuthi ngihamba phansi ngathi ngihambe esicathulweni ngifuna ukuhamba enhlabathini nginyathele lo ozwela kakhulu uma esikhumulile isicathulo uhamba ngamazwe akasifuni isicathulo kodwa uhamba ngamazonzwana hamba ngamazonzwana omunye kuze kuthiwa hayi imsiphi idonsekile cha uyasaba ukunyathela inhlabathi ngoba izomkitaza ngaphezulu kwesicathulo lo ocisha ukungezwela akasifuni isicathulo ufuna ukuyinyathela izwi inhlabathi afune futhi engathi anganyathela la kunamatshe khona ngoba lokho bathi ngesingisi kumstimulate kuyamvuselela imizwa ukuthi cha usekhona uyanyathela njengoba kade ngikhuluma ngalo ingqubuzayo angihambe nje la mayithanda futhi lapha njengoba kunedamu uzoke ahamba ayonyathela khona ezozwa ukuthi amazi uyawezwa yini kuyabanda liyakhithika sike kwakhithika ngonyaka odlule ngoSeptember hayi yena uzovela aphume nje efaka isikhindi sakhe kuphela agijime aye lapha hayi kungcono kona lapha ngiyoyiginqa lapha kuleli yakho noma lesiyasithwathwa ngoba alizumkitaza angithi khali yandlaleka uzovela shiblike nje ashelele kanti amalebula azoloku emuthi yena uzumuntu abamqwebhayo wenza abantu abamncinzayo okungqongqona avela akhumule phakathi esontweni besithandaza amadimoni enkonzweni angithi ngesikhathi sokuthi umfundisi asingisho ke kumakholwa kunesikhathi sokuthi nangisesukumile uyashumayela wonke umuntu uhleli phansi ukhumbule lento engishilo ukuthi bafuna yonke into ifane awuzobona hayibo nangedideka lo bonke abantu bahleli phansi umile yedwa uyakhuluma wonke umuntu uthule manje la endlini akakhuluma hayi unenkinga angiphuthume ngiyomsiza ngejubane yombamba ngemlenze ngamlahla phansi hlala phansi wonke umuntu uhleli phansi uthule hlala phansi yebo hlala phansi awukwazi ukusukuma ukhulume bonke abantu behleli phansi yena angithi communication ayikho mayelikhipha izwi bengasho ukuthi hlala phansi uthule uhleliwe phansi manje kuthulu awukwazi ukusukuma wena wedwa ukhulume bese kubona ukuthi hayi ekhona ukudideka okula ngoba akakwazi ukuthi asho ngendlela ubonza hayibo sonke senze lokho nawe phela yenza njengathi makunje zonke izibathi zonke bonke sequence nje wonke umuntu kufanele ahlale phansi athule ukuthi siyosukuma nini siyotshelwa ubani kushuthi siyasazi isikhathi siyosukuma ngaso cha ngiyakulekelela ngiyakusiza fike esontweni thwele lengane ifuna ikhwamaza abantu izozikhipha inkinga ufika uphethe isikhwama esifana nesama akasiphethe la esontweni kodwa mayiphethe lesi sikhwama efike ekhaya ephuma emsebenzini usuke ngiphathela into engiyithandayo phakathi isikhwama sikamali akekho umuntu onesikhwama esifana nesikama yesami seyosithatha ningalwa nilwe ufuna isikhwama mayingakhulumi khona kuwesi ngoba nje uzolokelwe nesikhwama angakuluma akwenze njani uzoloke ekhulume nesikhwama ngoba isikhwama sikama wakhe bana lento ke desire for sameness akufane njengoba ngihlalisa umfundisi isikhwama esokuqala umuntu onalesi sikhwama engimaziyo uma wami ngeke omunye umuntu abenaso ngiyasithatha ngisisa noma ngingayibona ziwu10 esikama ukwakhuluma ngokuthi 600 meters engakwazi ukubamba umsindo kukhulunywa lapho yebo khona la bengithema ukuthi nje uyambingelela sawubona nomzabo uyomuzo session i-research ucwaningo ke luthi bayakwazi ukuzwa umsindo kusukela 600 meters away no Professor Temple Brandon washo ukuthi uyakwazi ukuthi ezwe naloko nje ukuthi umsindo uma kunemoto ekhaya uyezwa ke hayi ke nayi imoto kababa wami siyeza uyobonakala setatazela nezinto kuthiwa lo isangoma yina vele ezwe kanti ba pick up uyamcabanga ke lo muntu ozwa umsindo 600 meters away wenze njani esontweni makunogubhu kudlalwa kunjani kuyena uma kudlalwa ugubhu esontweni nicula nje ekhaya eduze kwakhe ucula ngephimbo uyadumisa kunjani kuyena enkonzweni sethu namadimoni ngoba uvele ahayize uyambamba umama ahlala phansi
hlala phansi uzwe kanti lo muntu uyezwela umsindo uzwa 600 meters away. Kuthiwa ikhulekelwe lengane inamadimoni, babopha ibhande abazalwane kufika bekwe la uculelwe phezulu ukuthi manje uzothandazela kukhishwa lamadimoni. Hayi uyoqashula. Enye into ekhona ucwaningo lisaqhubeka. Ngisho ngaba u5 kg weight 10 kg akumandla ayehlula. Bazothi bayambamba bayamthandazela uyobaginqa phansi bonke aphume kuthiwa hayi le nalamadimoni ayiseyingulubeni. Oh yes. Kanti lamandla kusho ukuthi baphiwe ukuthi bakwazi ukuthi bayilwele ezimeni. Banamandla makucheck igazi labo kwesinye isikhathi kutholakala uvitamin B uphezulu kakhulu akwazi ukuthi wenziwa yini. Kodwa bese bethi odokotela ngokuzama ngokucwaningo uma ephinde nikezwa wona uvitamin B uyakwazi ukwehlisa lomningi. Abaningi abane autism khona imithi ekuthiwe hayi umuthi womkhuhlane uyayilalisa ingane. Anikwe nayo hayi unomkhuhlane anikwe lo muthi ngeke nilale izinsuku ezimbili. Oh. Hayi ke yena uzoqhuma lo muthi ekwazi ukuthi nje ingane ilala ucisha impela ukufanele ivuswe izivuswe ngamanzi. Yena noma semdala athi unikwa lelo philisi hayi yena ke kube imhlanje kufanele angalali. Yini sikhulume ngale yamthambo imthambo yabo angithi kugesi khona intambo ebovu. Yes. Elihlaza. Yes. Ephuzi. Yes. Ehlaza kusasibhakabhaka. Angithi le elihlaza ithi kulungile konke kuhamba kahle. Ebovu ithi yingozi nje kudluka. Ephuzi ithi qaphela. Blue elihlaza kusasibhakabhaka ithi ubungozi obukhulu. Manje bona ukuze makuthiwa ngiyowela umgaqo uqhamuka imoto lapha umthambo lo oqwashisayo uthi qaphela khona imoto. Mase ngifuna ukuwela usukume lo bovu uthinte komunye umthambo bovu ukuthi yima. Kuvele ke autism ngalesi sikhathi kufanele ngime ngawela umgaqo. Kuvele kusuke nje le intambo lebovu vele yothinta elihlaza ethi khululeka akukho lutho. Mina ngine autism ngiyayithanda izinto ezizungezayo njengamafeni. Imoto amasondo ayaphenduka awuphuthuma uyobamba lawo amasondo uzokwazi ukudlala ngawo amasondo. Maye ngena ekhaya lakho uyaqala ukungena nayi fan kwisile ngiyolifuna into yokugibela ufuna ukuyinyakazisa yini mayithi uyakhanyisa akabona inyaka ufuna ukuyinyakazisa khona abathanda izinto ezispinayo laba ba hyper visual sensitive. Isondo lemoto nje balinyakaza liyamsiza yena liyamstimulate usho ukuthi liyamphaphamisha. Yena uzoya emotweni khona ngizonyakazisa isondo phela ilento engiyithandayo. Lo yamthambo obekufanele uthi le yantambo ebekufanele ithi hayi noma inyakaza kodwa uzolimala. Ivele ithi uyayithanda into enyakazayo ephendukayo shona khona. Ifike nawo amanzi bayahamba kakhulu ngokuminza. Ngoba amanzi bayawathanda. Abanye nje omunye wathi ayefuna ingane yakhe kwakhe ngoba imosha amanzi ihlale nje ixhaphaza amanzi. Amanzi ke kunombana nayo into yokuthi kube ngconywana bawathande mayibona idamu nje vela shone phakathi angajikijela into avela afuna ukuyocosha leyo nto bahamba badlule emhlabeni ngokuminza. uDisemba nje ka2024 ngihlukumezile ngoba babili abahambe ngokuminza. Lo munye angithi uyizwile lento ukuthi siyamjabulela lobu uyibuza ke yona ukuyibuza manje babumfika. Ukhona ohambile ngaleso sizathu umalume wakhe bese ngiqhumene naye ethi hayi sengiyabazisa uthi awukufika ihlobo December 22. Yes. Ihamba lengane emhlabeni. Kufika ihlobo bayajabula ayibo senamagama awashoyo nongenayo uyamjabulela awu kuyajatshulwa naba abanye bahleli kuno swimming pool la ekhaya ujatshule hayi avela abone wathi ejika nje kwakhona abalumayo yini sekwenze njani. Baningi abantu endlini bajwayela ukuhlala bewu4 la ekhaya. Baningi bazodla uChristmas wonke umuntu ufika amjabulela amphakamisa. Hawu nangu seyakhuluma ngoba lo mntwana bengakhuluma no4.5 manje. Wamjabulele wabagudluza nje bathi wabagudluza bathi nje ukugcina wamginqa nesitulo ngakuyiphula wangena phakathi. Bathi baphuthuma bathi emkhipha shuthi wangena ephefumula kakhulu wahingxeka waphela nje bembona kwabo kuphela kaChristmas. Ngoba manje ubungozi yena wabona into ezongisusa kulabo abantu ukuthi angingene emanzini. Ngoba bazoqale bayahlakaniphile bayabona ukuthi ngeke uzuvela ungene bazoqale bakhumule ukuze bangene emanzini. Mina vele sengiqembile ngiyongena emanzini. Leyo nto ke yokuzwela manje angithi njoba ezwa 600 meters away kunabantu la ekhaya bangaphezulu ka10 bajabulelene awu Christmas kunjani kuyamenyezwa nayi radio yakhala
nayi TV yakhala akasazi alalele kuphi sengihlulekile okungcono uboneke abanye bayavuma kuba buhlungu ke mayizwela kakhulu loyo 600 meters ashesha awuzwe abese futhi ezwela ukuthi athinta ngoba laba bangezwela ukuthinta mhlambe aba hypo ke kufakwe lokho mbozi njengoba nje efakile uproducer wethu kuyabasiza ke ukuthi bangawuzwa omunye umsindo bezwe lo msindo walento abafuna ukuyilalela nawo futhi akona noma imaphi asebenza kangcono ngempela kulaba bezwela kakhulu ilawa asetshenziswa abantu beyincontract esithi ama noise counseling MAFs ngoba umsindo ungakhuluma naye abanye bathi uzongizwa kanjani ukuzwa kahle nothisha uyamuzwa eclassini noma ukhuluma naye kodwa eminye imisindo esemaceleni iyayivala bese ekwazi ukuthi ehle nangu nje lo mfana bengimusho uthi no milk yena nje uhlele efake kona mayithandi lathi not today bamnyama ungibuzeke futhi khona into eyimvamisa eyimpica abadala eyinkinga futhi kwi-autism bayasithanda isingisi abaningi bayazifundisa ngikunika example ngoba uzothi sise KZN ukhulume ngesizulu khona nje umfana kubo babe emkhiphile usekukhuluma nje uyisikhulu nenkampani manje right owase China kwadinga ukuthi akahamba yohlala eUnited Kingdom ngoba ehluleka ukukhuluma ulimi lwangakubo qhamuke ikhulumela isingisi akasakwazi ukuthi axhumane aphile ngokuthi bemi kahle kubo kwathiwa akahamba mabethi athi nje ngilifunda lolimi ufuna isingisi how akazange asifundiswe asikhulunywe omunye nje kubo isemhlanga ngeke ngisasho indawo ahlala kuyona kuzosuke bamhlophe bakhuluma isingisi neAfrikaans kubo bakhuluma bathi ke manje hayi selokakhula uke wafunda esikoleni esePine Town uyaziwa nala efunda khona ukhulile manje ithi uhlanganisa u30 kulonyaka sebaze basho bathi hayi ukhuluma iGibirish usho ukuthi uyikhulumela nje into yakhe la ihlala khona ushintshweke ngoba uhleli endaweni le yabantu abadala ke hayi afike uhleli lapho ushintshe ushintshe ukuphatha abaphathi nje management bese kufika uchef wase France azo hayi avela afika amthande kuyathanda chef yabathanda bathi uchef ngenyilanga ababuze la nithi awakuphi lo mfana basho manje anishoni mina sengiuhambile umhlaba wayifundisa ubani lolu limi hayi kuhlekwe usho le Gibberish yakhe athi lo mfana ukhuluma perfect Mandarin bathi bethuke bonke uthini athi ukhuluma iMandarin uperfect noma ngimbuza izinto ezilikhuni kanjani uyangiphendula sihlale ehamba nami nje sixoxa sike sinje sikhulume ngayo size siqede bathi sihlale sikuhleka ukuthi wena uyayizama le Gibberish thini yasihlula uthi usengixoxele nokuthi washaya isupermarket lapha ngaphesheya ngoba wezwa nikhuluma ukuthi ubaba wakhe usethe uzomlanda kusasa kodwa engamtshelanga yena usandinelwe kabi ubala ngamagama ukuthi ubani hayi bonke impela yenzeka leyo nto kwaze wabiza ubaba wakhe kwathiwa akafiki uthi wazizwe sengcono mayiseqhamuka ngoba wabona ukuthi akasamfuni kodwa akafundiswanga kubo manje ngokuthi banayo indlela zokwenza bahamba ufunda iMandarin sebeyakwazi ukuxoxa naye kushuthi uthi kumuntu makuzofika abantu ekhaya siqale lapha yebo take sequence analytically kuya analyzewa everything kusho ukuthi kufuneka achazele makuzoba nabantu abazofika ekhaya yebo ufuna achazelo uqedile ngiyabonga ukuthi ngingakusho yebo kufanele achazele ukuthi banaba bazovakasha obani nobani angithi sinama phone manje sesinango ozovakasha athe cha nimncenge angayikhathazi engakwazi ukuthi aphike omunye phakathi kwalaba bazovakasha athi yebo khuluma ngentodana yami uyakwazi athi nje umtshengisa ukuthi uyaza lo mayisethe nje khohlwa ukuthi leyo ifake khona uzoyichaza kahle ke manje ifake nala ukuthi mhlawumbe khona besixoxa ukuthi ungenzeka nje uyixhawulela abantu uxhawule avela gijima azongena phakathi yebo ngoba lo angidingi lutho ngaye angidingi nawe eduze ama senses akhe yebo khona into errong ngomuntu noma errong ngaye ikhona into errong ngaloyo muntu uyamsensa bese ke esizulwini sithi hayi unabadala yes yabo nje nangolimi ngikhulume ngalo mfana okhuluma iMandarin yes ngikubuyisele eduze ke manje angifuna ukuqala lapho
ngomfana ofunda eMontclair lesi Yes. sikole sike saxoxa ngaso Yes. owakwaMashu Yes. ungene esikoleni ngimkhulumela esezothi 7 akaqalanga ka grade R grade 1 but bayamzama waqala ka grade 2 ngoba engafuni ethi wazi yonke into esecrèche kodwa uqala ukukhuluma eno 4.5 waqala ngani ngesingisi bengikhuluma noma wakhe njengo December ethi hey mamshezi asiyabhidilisha la ekhaya sizoba nawo ama holiday uthi ayusecela simfundise perfect Zulu manje khulile manje uno 15 kodwa isiZulu nje siyamehlula wavele wathi eqhamuka nje waqala ngesingisi uqhamuka kanjani baba uMsweli uye kuboba babwakhe Yes. ngapha enhla neKwaZulu Natal Yes. bafika khona ungana ayikhulumi kanje kuyokwenziwa izaba Yes. Yes. Sima befika nje sekuhleliwe endlini nasi isilwane nayi social work sibekiwe Yes. ilelo langa aqala ngalo ukukhuluma ugogo wakhe wathi you evil witch take this goat away kwathiwa nithi ayikhulumi lengane wayibamba imbuzi bethi wayikhipha nayo kuthiwa ibalekanga kanje wakhuluma uthe jika mabe baba hayi bokwenze njani waphuma ngefastela wabaleka wama lapha egcekeni esho yonke into ayithandayo ngesingisi wababuza ukuthi why did you bring me here who said I can't talk kusukela ngalelo langa wakhuluma nomakhelwane bayamazi uyikhulumela isingisi nezingane ezihleke kuthiwe hayi sazi waqanja ukuthi uprofessor wayeseqanjwe kanjalo hayi uprofessor bengazi kwenze njani uqala uthi aye kodokotela eKZN Children's Hospital besizoba no5 ngiqala uhlangana noma wakhe baya check out hayi une autism nase esikoleni ngempela ningamhluphi ukuthi ayoqala ka grade R usedlulile lapho sihamba naye nje ngiqala ukubona uma wakhe sihamba nje sidlula lapha ya ngako mina uhambe efunda izinamba zemizi akaza afundiswe umuntu akaza esikoleni thatha incwadi njengesingisi ayifunde bathi khona lento neautism nesingisi ngoba bayasithanda abaveleki sengikutshela ke ngomfana wakaMashu manje engazange ecrèche kodwa nje isikole siumakhelwana kubo ethi ufuna ukuyofunda ugrade 9 wancengwa ukuthi cha umuntu uqala kancane kancane lesi sikole afunda kusona nje umfundile ugrade 7 wayesethi uyasaba ukuya high school wafakwa kuma skills Africa my continent nansi ngane iphakathi kwezinye uzele imbili iyona izoqhamuka ibo number 3 noma ibo number 2 kunjani isimo phakathi kwekhaya inazo ezinye ngemuva khona umehluko financially unjani ukubiza uhlanganisele lo nkulumo uthi uma umzala kunezinye izingane ithini into Hayi ngiyabonga baba uMsweli umbuzo loyo obalekile kuyakhokhwa kwa autism kuyakhokhwa kube buhlungu ukubona umzali ongathathi entweni kuyakhokhwa kwa autism ngikutshela ukuthi nginendodana yes kwesinye isikhathi uSimakade mayikulungiselela indlela Yes. uyakubekela abantu abafanele eduze kwakho yes umfana wami nje umndeni wonke njengoba ngithi abazali bami bangenelela nodadewethu osebenza ubese kodwa nje use-UK yes sizwe ngaye sethi hayi sengihambile ngathola iconference yeautism kube njani kuyakhokhwa kwa autism ngoba abadli noma yini badli noma yini yebo banaloko kukhetha omunye nje udla into ethile kuphela omunye umfana wami akahlangani nje nobisi sekhule akahlangani kwagcina ngolwebele mawuthi ufika neyogathi uvela kuhleka kubuke ngoba akahlangani akasondeli kodwa kunezinto ususizile wabuza ngoba enye into abakwazi ukucela abacela ngoba bazi nje ukuthi uyazi ukuthi udingani yes ukuvela ayithathele into niyazani yabona nje basibona laba abantwana lapha hayi bo phela kuyazi ukuthi angive ngokuthanda ujosako lihlaza uzovele nje afike ambambe uyothi hayi isikhwama sami amphuce futhi azobaleka naso sesifaka yena manje uyaqalaza hawu nangu lo ephuza icoke ngiyayithanda icoke kanti kuthiwa ngingayiphuzi uyayihlwitha uyayithatha abakwazi ukucela kodwa kuyabiza ukuba nomntwana nomuntu omdala oneautism ngoba ziningi kakhulu izinto kufanele aye ku-occupational therapy bayabiza kwahulumeni thiwa woza kanye emva kwenyanga eziwu3 kufanele aye ku-speech therapy noma engakhuluma efanele afundiswe ukuthi ukhuluma kanjani kufanele angithi ngithe khona abahamba baqoka ngamazonzwana uyayifuna i-physiotherapy izomfundisa ukuthi akahambe kanjani ingakho sesithathe igxathu kwa-autism South Africa lokuthi asike singene entweni ekuthiwa parent empowerment sinohlelo nje oluthi parent empowerment caregiver skills training sayenza ngokuhlanganisela ne-University of Western Cape khona nenhlangano ekuthiwa
Center for Autism Research in Africa ngoba bebuka ukuthi asilingani kodwa ubuka kulabo abadlizambane likapondo ukuthi ukhokhwa kangaka uyakhokhwa ka-autism. Asame siyothenga imoto ke nangu ubhoza yami uthi yebo ubhoza ngokubona nokuthi ayi maye ngayifuni phela uzofika nalapha ya lezi indawo ezidayisa imoto ahlupheke sibacele sifike sichaze la kuyiwa khona sifuna ukuthenga imoto. Yes. Ikhona nje enye ayayithanda ke njoba kade ukhuluma ufuna ukubuyela lento ukuthi kwenziwa kanjani nalamana nabo. Yes. Sinayo umlamayo noma bene space esimbiza ngompesheni. Okay. Hambe fona ngefoni kababa kesendleleni sitholile imoto esiyithandayo ma iyeza aceleke ubaba ukuthi sizocela ngoba sinebhoza lapha ekhaya nisilethele izobona. Zafika zashintshana zaba u4. Umfana wokugcina nje wafika neka form phefumulo wakhe ulale ngoxolo wasebenza omkhulu umsebenzi. Nkosi yami. Yafika le yabe excited wathi ngena nje wathi manje uyacabanga ukunyusa ikhala mayingayifuni into vela athi anyusa ikhala akayifuni usho ukuthi nje kwapende waya hayi wavela wathi baba wakhe yabo nje besenze nje wakhala ngempela umpesheni le short manje fanele simcabangele mncane nokuba mncane umpesheni uyithandile le moto ubaba uthi asihambe siyokhetha imoto kodwa manje ubhoza uthi angiyifuni le moto asikwazi futhi ukuyithenga ngoba angaphihliza amafastela angayiphusha akayithandi le moto. Yafika yalethwa nenye wayekhipha nje kwababa wakhe efike naye wathi manje wayephuthume yokhipha udadewabo mkhipha nje emva kwaloko nje uthi uyaphuma obeyishayela uthi uyakhuluma umbuyisele emotweni uyavala ukuthi usungahamba iphi lapha into akanama manners lo muntu enye inkinga ekuthiwa abantu abane-autism kuthiwa abanawo ama-manners yena nje ukuthi cha ngiyidingi wathi edlula nobaba wakhe babengayile mabedlula ikhona emile displaywe lapha ayi aqhuma kanti ukhona umpesheni athi kusho ukuthi khona imoto ayithandayo uthi baba wakhe asingene hayi imoto agijima yona athi anginayo mina leyo mali abuye base bethi hayi sizoke sibheke esike bathi pre-loved manje sizoke sibheke ngoba ukuthi isandla sesibili okay esike yathanda sikuyathanda yazami ngena phansi kwalo lo hlelo lo autism mase yabona ukuthi leli gama hayi bona kathi uyithandile hayi bafike bayilethe yathi manje egcekeni wadonsa mina ke kuthiwe ngufavorite ke donsa mina wangifaka phakathi awasho wayifikile wathi hawu ngawina mina sahleka wathi hayi ke sesizofuna uyazi kwathi mase kufika leyo angithi wayifike naleya yes kwathi mase kufika leyo pre-loved akayifunanga sathi upendo yezwakala umusha kwakubuye yena impela loyo odayisayo wathi athi kusho ukuthi upendo yezwakala awumusha kwadinga sincenge sichaze kodwa sagcina sithenge lo hlobo imoto uyayithanda kodwa manje phela isiyathanda moke wafika nje kwesinye isikhathi usengcono manje usehloniphe sekhulile emncane uqale ezekhwapheni kwena uyothi ufika usho ukuthi nje yathi mayifika lethu uyangena weza ukuthi sekuke kwaba khona imjuluko yabanye abantu autism ke bayakwazi nanokuthi ezwe nje uqhamuka ukuthi nangilo ngingazwani naye ezwe emakhaleni yothi ufika sebalekile bese sithi bayabhula izango manje kwenze njani ke hayi nina nisinaki yonke into ninakalo ngoba manje uvela thatha into yomuntu niyamnyeka kodwa mina mangithi ngiyayithathela niyangikhuza kube khona lokho nje baba uMsweli ngiyabonga ukuthi uthinte lento bengiyikhuluma nje ngesonto elidlule nangaleli yasonto sinomnyango wezenhlala kahle kune policy eyenziwayo ka disability ngathi mase nifika lapha ku-autism nomunye udisability kuyakhulunywa ngabazali ziningi izinto ezenzelwa abazali manje akulekelelwa abazali akulekelela imindeni ngathi mina ngicela silikhumule igama labazali sifake igama lomndeni ebengangisiza ngako asike sifundise siqwashise ngesingisi ama-siblings alamana nabo ngoba bayahlukumezeka bangasho kuthiwa ngithule ekhaya kulungile zokunika i-example omunye umfana nje ubaba wakhe kwenye university ese-Gauteng professor lapha umfana wakhe angakufuna ukudla noma yini nje badingisho bayakhetha ufuna ukudla ama-Vienna freezile awe-chicken owadle ngesikhathi esiyayiqhwa wadla washeshisa mayingadliwona ama-lays afakwe emanzini hayi noma imapha amanzi ufuna amanzi awakhe lapha kwi-bowl yase-toilet sanibonani nisekhona angisazi kwi-bowl yase-toilet awacwilise khona bese wadla
Kwadinga ukuthi akucutshungulwe kwenzeka kanjani, wagcina eshila umfowabo ngibuyela kuleli alamana nabo. Yes. Ngoba umfowabo wathi hayi ngeke sengicela ukuvuma ukuthi yini indaba. Kube yimpi efuna isikole ayiswa kusona kwakufanele ukuthi qedwe amanzi kona wonke ama-toilet bese bethi sicela ukukufakela lawa asempompini. Wancenga kwaze wavuma athi umfowabo wayesengiyasho. Phela la ekhaya mayethatha into yami wafika wangiphuca ngalelo langa ngidla ama-lays wangena ekamereni. Wangena ngidla ama-lays wangiphuca ngathi ngiyabaleka ngekamereni wangilandela. Ngathi khona ezonyanya ngawathatha ngawathululela etoilet. Umfowabo wathi uyena owafaka ama-chips etoilet ngoba enze ukuthi angawadli uzonyanya. Kanti lo uzovele awadle-ke manje sedimanda ukuthi-ke njalo phambi kokuthi adle fanele afake emanzini ase-toilet kwi-toilet bowl. Kwadingeka ukuthi kufuna u-occupational therapist, hhayi noma imuphi-ke ku-autism-ke kufuneke laba asebephinde ba-train-wa kwi-sensory integration therapy. Angithi uyakhumbula sikhulume ngama-senses awu-8. Kwa-check-wa ukuthi yini indaba, kwatholakala ukuthi uyezwela kakhulu olimini, hyper-tactile sensitive. Into nje yanosawoti iyalincinza ulimi lwakhe. Uma ufaka i-ayisi olimini angithi ukuzitha ulimi luyashwaqa, lube ndikindiki ungabusezwa lutho. Bathola ukuthi yingakho-ke edla la maviyena ayi-ayisi ngoba ufike luvele lube ndikindiki wonke umlomo, awahlafuna awasheshise ehle emphinjeni, angabi nalokuya kuncinza kokuzwa i-taste. Umfowabo ngokufaka ama-chips laphaya wasiza ukuthi usewadla nje asethambile, awasezwa umncinzo olimini, awasena-taste. Kodwa ayengakuqondi yena ukuthi cha phela hhayi la manzi awafanele. Umfowabo wabona ukuthi uyamsiza ngokuwafaka lapha. Kufanele afake emanzini okungcono aklini. Wancengwa-ke nokudla okunye ukudla-ke manje sekukhona akudlayo ngoba sebeyazi ukuthi fanele aqale anikwe into enjani lube ndikindiki ulimi ukuze akwazi ukuthi adle. Kodwa-ke noma ubani wayebona lapho ukuthi hhayi phela ugula ngengqondo akekho umuntu ongadla laphayana. Udidekile emqondweni. Afane nomunye okwathi kunama-sports kwawo omunye umntwana abafunda naye, walimala kwaphuma igazi, wagijima bathi hawu nangu eyosiza esukumisa olimele useyakwazi ukusiza abanye. Mayefika kuyena wafike wancela igazi. Walincela babasathe bayamsusa, wakhumbula umama ophekayo ngoba nabo isikole sabo sine-hostel. Wathi hhayi bo phela lo muntu siyazi ukuthi iphalishi ukuze alidle kufanele lifake ujamu obovu. Into nje enoshukela ukuze ayidle ifake ujamu obovu. Okunosawotshana kufanele kufakwe amanzi ka-beetroot noma kufakwe u-tomato sauce. Kuthiwa gijimani nilande isipakupaki sa-tomato sauce, kwagijinywa. Akayidedeli le ngane ngithe banamandla. Kwathi uma befika bethi we lo red mncane kanje awubuke la ukuthi mningi kanjani. Wahleka wathatha isipakupaki se-tomato sauce uhambe eyiculele ehambe ephuze emanqoloza i-tomato sauce eya le. Angithi uma esencela igazi sekunezinto ey'ningi, scavenger yini. Yena kwesinye isikhathi bayakwazi ukuthi badle ngombala laba ulimi lwabo olungezweli. Akayizwa i-taste ngoba ngithande lo mbala ngizodla ukudla okunalo mbala. Kade sikhuluma-ke ngemizwa, izinto abazenza benziswe ukuthi u-hypo acishe ukungezweli noma uswela kakhulu. Angithi lo we-tomato sauce oncela igazi ingoba akazweli i-taste udla ngombala. Lo odla ama-lays aphuma emanzini asendlini encane yena ingoba ulimi lwakhe lizwela kakhulu ngisho usawoti uyamncinza. Angithi bobabili bane-autism, silinde ukuthi bonke abadle ngombala. Udla ngombala lo ngoba akezwa lutho olimini. Lo une-autism naye kodwa uyezwela olimini, ngakho kufanele akhethe ukuthi udlani. Osekungasena-taste ikona akufunayo, khona kungezwa umncinzo ulimi, sengamane ngidle nasendaweni engafanele ngoba lo odla nge-tomato sauce angayidlela notshani, angaludla nodaka, angadla ngisho nento engafanele adle nendle ngoba kwesinye isikhathi bayathanda ukudlala ngayo ngoba ama-senses lawa esikhuluma ngayo. Mayethanda ukuzwa into eqhathukayo, hhayi le ngane ithanda ukudlala yenze, hhayi ngoba izwele emakhaleni kodwa yilabo-ke sithi hlala unoflawa, uflawa omdala ungawulahli. Uhlanganise namanzi, uhlanganise ne-sunlight, uzothi uma esefuna umtshela ukuthi nayi indishi yakho aqove lapho ngoba ufida ama-senses ukuthi ngizwe lokhu. Umzimba mawethuka angithi into eqhafukayo umzimba uyethuka usuke efuna ukuzwa ukuthi okay izandla zami yikhona kunjani. Kufana nalaba abacokamayo, akudingi ukuthi bayohlinzwa ngoba sithiwe bahamba ngamazonzwane donseka imisipha, cha. Thatha lapho inhlabathi phandle umhambise khona ayocokama. Inhlabathi le uthela amanzi, uxove udaka ulufake i-dishwasher noma yiyiphi. Ngesikhathi enyathela uzoshibilika. Ngesikhathi eshibilika kuyamkhumbuza ukuthi hhayi bo ntombi, hhayi bo nsizwa, phela umuntu uma ehamba unyawo ulubeka phansi.
Esikhathini esiningi abafuna ukuhlala bayagquma, bayahlala eklasini akahlali. Sithi hhayi mgaxa ujosaka. Uzothi uma ethi uyasukuma iyasinda lento ekuyena bese kumkhumbuza ukuthi hayi mfowethu hlala phansi awuthi ukuphumula. Hhayi ukuthi uzoze kade ekhuluma ngama-expenses baba uMsweli, kuthiwa izinto ekuthiwa o-weighted jacket ekunikwa abantu abane-autism, o-weighted blanket. Uma esegquma kakhulu ekhaya akagqokiswe le jacket. Sithi thina-ke sisebenzisa lokho okukhona. Uma evuka ekuseni nje andize egcekeni ekuseni nje anike nimthathe nimthelelise iy'pakupaku zamanzi. Akalanda amanzi emnyango ekhona endlini abambe lezi iy'pakupaku kuzomehlisa i-weight, labo weighted uzosebenzisa loko. Uma kade kuyogroswa yena akusibambele lo 10 kg wempuphu angayibhobozi, uzoyibhoboza ngoba ufuna ukuzwa loya msindo othi qhu qhu ngoba ucishe angazwele ey'ndlebeni. Asimnike-ke amakopo amadala siwaboqoze, singayi kuwa-recyclisha siwaxhume ngey'ntambo awashaye. Lo bulala amafasitela sithathe amabhodlela siwabophe ngey'ntambo sibophe esihlahleni simnike induku azothi ma usewuzwa ukuthi ufuna ukubulala ifasitela sizoshaywa umoya kungene iy'gebengu, hamba uyoshaya amabhodlela akho esihlahleni uzowuthola lo msindo owufunayo. Lo ophula iy'puni funani izinto azoyigoba ngoba khona abaphula iy'puni kube yinqaba. Imina-ke loyo esadlula lapho sinesitsha wathi baba wakhe singibangela inhliziyo ebuhlungu lesi sitsha buka iy'puni ey'ngakanani. Sithi cha, kanti sathola ukuthi ubuye angezwa ufuna into esindayo azoyikhephula aloku enyakazayo. Mnike izinto ey'sindayo, umnike nje into azoyiphula, umtholele khona laba bathi ama-noodle pool laba abanama-swimming pool kodwa nje into azoyigoba. Ungamnika i-hose pipe noma amapayipi lawa asuke efakiwe amanzi. Uvele nje angithi sekuthathwa okhopha abafana bese sifaka aweplastiki ulishiye nje. Uzothi uma ethi unepayipi lakhe aligobisayo mase kufika leso sikhathi umtshele ukuthi naliya indawo yakhe nendawo nimfunele amabhodlela. Angithi baya-recyclisha bafake amabhodlela emasakeni nanibulala namabhodlela nilivala isaka uma esefuna ahambe ayoqongqotha ngoba uyakudinga sithi i-stimulation. Useke efuna ukuziregulate naye abuyele kwehle ixhala wehleni. Singalokhu simnika ayikho imithi ye-autism ngoba ayilapheki i-permanent. Awukho umuthi, imithi abanikwa yona yokuqeda ixhala. Abanye banikwa imithi yesifo sokudlikiza bathi ingane yami ayinasifo sokudlikiza bakhulume bodwa omama yeke ungamniki, kanti leli xhala kuthiwa libuye livale i-oxygen ukungena ebuchosheni. Ngaleyo ndlela abanye abaningi abane-autism bagcina sebenaso isifo sokuwa ngenxa yexhala bese benikwa kungakenzeki ukuze angabe esaqala ebanako kodwa ukuthi kwehle ixhala. Abanye kuphambanisa i-autism kuyawabuza indodakazi no-ADHD. Manje sikhuluma nge-neurodiversity, siyokhuluma futhi ngelinye ilanga. I-autism nayo ilapho kodwa u-autism ulapho, u-ADHD ulapho, u-ADD ngoba kuhlukene khona u-ADHD, attention deficit and hyperactivity, khona u-attention disorder, kube khona u-dyslexia, ziyaqoshwa iy'ngane kuthiwa idomu, kube khona o-alexia, kube khona o-dysgraphia no-agraphia. Abantu-ke futhi abane-autism-ke kuthiwa bayamadlabha ukuhamba, kanti leyo nto siyokhuluma ngayo ngelinye ilanga, that is dyspraxia. Ngoba bafuna ukuzwa umhlabathi abahamba kuwona benze njani, kube ngathi bayamadlabha ngenxa yaleya muzwa ka-8 engithe i-proprioception, avele angene azingqubuze, hhayi ngoba umqondo wakhe ungathathi kahle. Kufanele atshele ukuthi sivule isicabha ukuze ungene, azingqubuze ngoba akakwazi. Afike ngiyimina nje angishilo ukuthi mamshezi uzothi uhleli bamuswele lo ngisondela kuyena, hhayi bo liyaphela ibhentshi, hhayi bo uyoze agqume. Uma egqume ekotela phezulu nami ngiyagquma ngoba kuthiwe hlala eduze kababa uMsweli mina sengifuna ukuncika kuyena. They are literal thinkers, into nje bayayinweba kakhulu. Hhayi ukuthi ngoba efuna ukumchukuluza noma ezama ukwenzani. Uma kuyintombazane incika kakhulu, uma kuwumfana kuzohlekwa. Kodwa uma kuyintombazane hhayi bo ifunani kubaba uMsweli, kanti angazi kufanele ngitshele ukuthi yima la esikoleni sithi abafundiswe nasekhaya ubathengele i-hula hoop noma i-tape. Uma uhleli nomuntu ubophatha lento ubeke kanje irula lakho, mase kufike la awusasondeli-ke kulo muntu. Yileya mizwa ewu-8 ngelinye ilanga futhi uyoyichaza nga-1 kodwa laba badla lezi zinto kuthiwa badla izinto ey'ngasile, badla utshani, hhayi unebulawo kufanele kwenziwe imbeleko ngoba naku manje udla into ephuma kuyena. Cha, usuke kuyi-sensory feed, yiloya muzwa ukuthi ngifuna lento eqhafukayo asimnike. Abanye fanele sibanike ushingam ngoba uyamkhumbuza ukuthi isekhona inhlafuno yami. Ngokungenjalo ngizoziluma iminwe ngiququde iy'nzipho zami ukuthi ayiphele, ngifuna ukuzwa ukuthi asekhona yini amazinyo ami. Kodwa ngoba nginenkinga ka-communication angikwazi ukuchaza ukuthi ngibuye ngingakuzwa lokhu. Ngilekeleleni, ngisizeni-ke. Sikhumbule nje kwi-autism ayilapheki, akukho umuntu othakathiwe, akukho umuntu onamadimoni,
iyisimo nje, iwukukhubazeka okungajwayelekile, okungabonakali ngamehlo. Ababahle abantu abane-autism kuthiwa nangoke ngoba phela enomfana one-autism. Hhayi muhle umfana wami ihange nje. Mina-ke ngathi-ke waphinda umshana wami oba namawele nawe ane-autism. Kodwa sathini, ngondodana wami sasilungiselelwa ukuthi kuyothi kufika owele sesiyazi, ngangokuthi olwabo uhambo lu-smooth ngendlela eyisimanga. Uvele athi nje kuvaliwe ngifuna ukuya kagogo, mina kuke yafika kwaphela ugesi. Hhayi walwa manje kufanele ahambe phela ngoba ufuna nokubuka ubani bathi uTimon, angazi khona lokhu athanda ukukubuka opopayi. Hhayi kodwa nje wangifonela fix electricity engabe ngu-Eskom yini sengizolungisa ugesi. Ngiyahleka ngithi hhayi manje imina engacisha ugesi ngoba ngenzela ukuthi ahambe aye kubo, abuyele kubo ngoba mina ngiyamxosha. Manje-ke ngoba ngathi ugesi, angilungise ugesi khona ezokwazi ukungivakashela. I-autism-ke leyo ukuthi iqiniso nje uyalikhuluma, gogo uwena oqeda ugesi, awulungise lo gesi owathi awulungile khona ngizofika ngizokuvakashela. So-ke nje ilezo y'ndawo ukuthi nje social ukuxhumana abakwazi kahle, communication bayakhuluma noma benza izinto kodwa umthola ekhala ngelinye ilanga kanti ujabule, bawaphambanise ama-emotions. Kuzoba repetitive behavior, uma elokhu exoxa indaba eyodwa ukuthi nje mina imoto ethile kwanjani kwathini, mlalele bese uyayifaka eyakho, ulokhu uyifaka kancane eyakho indaba ngoba ufuna into eyodwa, iyona emenza ukuthi athi ukukhululeka lezi zinto ay'phindaphindayo. Sikhumbuleke nangemizwa ukuthi siyazi ukuthi izinzwa manje ziwu-8, kubona bezwela kakhulu ndawonye futhi kube khona la becisha ukungezweli. Kwesinye isikhathi iningi-ke labo bahamba bayo-check-wa iy'ndlebe ukuthi uyezwa yini ngoba ubusambize ngegama ay'bukele nje ukuthi hhayi ngeke akezwa lo, kodwa kufike kutholakale ukuthi cha. Ileyo nto-ke futhi ekhathaza abazali ukuthi kuthathwe amagazi kuthiwa akukho lutho, kuthathwe ama-scan kuthiwa akukho lutho, kuhambe kuyohlolwa iy'ndlebe kuthiwa akukho lutho. Kanti yini ndaba ngempela yibulawo leli. Kodwa yazini zonke iy'nhlanga bonke bakhuluma loko. Umuntu seze wafunda ohambweni lwe-autism ukuthi kanti iy'nkolelo ngey'nkolelo ngelinye ilanga khona la y'hlangana khona. Kodwa bonke abantu baney'nkolelo, uma kufika isimo esiqatshukwayo emndenini, bonke abantu bayaphika bathi hhayi thina. Uma sesibaficile bese bethi yini mina, why me? Yini ndaba kube yimina? Ngabe ubuza abadala bangasekho, ngabe ubuza onkulunkulu babo, ngabe kodwa kuba nalo mbuzo ukuthi yini ndaba mina? Bese kuba khona bathi ngoba ukuthi, ngoba ukuthi. Abanye bathi kubuya iy'nduku, wayithakatha kubuya iy'nduku zakhe. Azikho iy'nduku ey'buyile, i-autism asiyazi ikhona, iy'balo ziyenyuka ngokuqhubeka kolwazi, hhayi ngoba kwanda abantu. Bebekhona kodwa besithatha ngezinye izindlela. Baxoshwe ey'koleni kuthiwa hhayi le ngane nje evele ichitha amanzi eklasini kanti akakwazi ukucela kuthisha. Hhayi le ngane iyahlupha ivele iphume mayethi umema uyaphi, athi uyazi ukuthi ngiyophuza amanzi, hhayi videlela, hhayi ungithethiselani, angisafuni mina ukubhala kanti sekuphele akasakwazi ukuthi ahlale. Kufanele nasey'koleni banikwe siyoxoxa ngey'kole kodwa-ke yiyo le i-autism. Umhlaba uhlangene i-United Nations yayi-declare yasho ukuthi iwukukhubazeka. Kuke kuphatheke kabuhlungu-ke kuthina sesilihambile uhambo lo-23 years esengiwuhambile, uthola umzali ethi akukona ukukhubazeka, it's another ability, iwukukhubazeka ngoba izinto azenje njengabanye abantu. So-ke umhlaba uhlangene i-United Nations yayi-declare ngo-2007 ukuthi April 2 u-World Autism Awareness Day. U-April wonke-ke si-celebrate bese sithina-ke u-Autism Awareness and Acceptance, asibamukele njengabantu bemindeni yethu, iy'ngane zethu, abafowethu, njengabantu bomphakathi. Bese-ke ekugcineni sithi we must presume competence. Yazi ukuthi khona abangakwenza, hhayi ukuthi abangakwenza, abakwazi ukukwenza ba-excel. Uma ese-excel umuntu one-autism ukuthi nje ukhetha into eyodwa noma ey'mbili, emva kwaloko akasakufuni okunye, hamba nje nayo ahambe ibanga. Bayakwazi ukuthi bakwenze kodwa abaningi bayehluleka njengokugijima ngenxa yokuthi ukhumbula sithe kukhona no-muscle tone. Uma beya kula ma-therapy abayeli ukuyolashwa kodwa bafundiswa iy'ndlela zokuphila. Nontombazane engike ngamusho ukuthi nje usenze i-awareness ebandleni lakhe, naye uyingenelile u-Miss Ndoni, Miss Indoni ngo-2023. Mase kuyiwa kwi-final wangabe esangena, uyangitshela ngimtshela mama Shezi angiyanga ngoba manje kuthiwa ngeke ngingene kwi-final uma ngingasini. Wena uyazi imilenze yami ayivumi, ngiyesaba ukusina ngoba umlenze unyawo lwami uma lingasabuyeli phansi ngizokwenzenjani?
Malukela phezulu. Mayikela phezulu uvestibula nje lungahamba udu. Khona abantu abane-autism abaligibeli ibhanoyi ngoba ngeke aphinde abuye emhlabeni. I-lift labo-ke i-lift angayifuni ngoba nje makuke kwaphakama sengilapha unomphela ngeke ngiphinde ngibuye. Uze naye la epaki, uhambe uye naye epaki uthi umfaka kuswing akhala ayibulale ngoba ubona ukuthi mawumphusha eyale uhambe udu ngeke aphinde abuye. Basabe lezo zinto-ke ile sense lo sabuzwe ngiyakhumbula i-movement i-vestibular sense, i-vestibular bahayiphe bayayisaba into enyakazayo. Uzoguqa akhale uma uthi umkhuphula kuma-escalator akafuni ngisho i-lift. Kungcono nje nina nijime nje ninyuke ngey'tebhisi nize nifike. Abanye futhi maye-hypo vestibular uyasaba ukugibela iy'tebhisi ngoba akazi ukuthi mayiliphakamisa lolu nyawo luzohlala kahle yini. Mase ngingehla ngey'tebhisi ngizonyathela la noma ngizoshona phansi unomphela. Ilezo-ke sibathathe-ke thina loko sesizobona engathi ukuphanjwa lo mqondo kanti uma ukhuluma wakhumbula ukuthi thina siyabona kodwa bona babona ngenye indlela. Uthi uyamjabulela angakufuni, kungenzeka ukuthi into oyigqokile imbala hhayi iyamthunuka ibuhlungu. Mhlambe iy'qholo zakho oy'fakile ziyamxhela, hhayi ukuthi ngoba abantu sebezothi unento onayo kanti cha. Ekhaya-ke sike sithi-ke kubazali-ke nina esenazi thina nabo, noma uzoshintsha upende sicela kube uyena okhetha upende ezopendwa ngawo ekhaya. Thenga labo pende abamasampuli noma ilo ongawufuni ofana nowakamakhelwane, mhlambe mayibuka kamakhelwane uzwa kuba ngcono uzopenda ngawo ngoba uyofika egcoba udaka noma kuthiwa bagangile esikhathini esiningi. Uzothi uhamba naye asipendeni engekho ngoba uzochitha upende. Manithi niyapenda njalo uhlale uchitha kanti usaba umbala nazi nani. Usezofika akasafuni ukungena ekhaya ngoba akusekho kubo sekukhona umuzi oluhlaza yena kubo umuzi oyelo. Njengomama mayeyoshintsha i-hairstyle nobaba esebona ukuthi hhayi angike ngishayele ikhathi uyofika akufake. Eyi ngixolisa nje khona umfana yena lo mfana esike saxoxa ngaye angifuni lonke iy'bala mina njalo. Eqala ukugundwa ngoba wayengafuni-ke wancengwa umkhulu bekugundwa umkhulu wakhe kuphela manje kugundwa umfowabo kuphela. Uyagibela asuke la ehlala khona ezekhaya ukuze kufanele agundwe. Kulokhu nje wakwathi uyafika uzomgunda wathi no, wathi umfowabo hhayi-ke khululekani mayesethe no uthe no. Kodwa eqala ukugundwa wagundwa wayilanda iy'nwele zakhe wayey'thatha ay'gqoke njengesigqoko zake zahlala. Ngelinye ilanga ubaba wakhe wagunda eshaye ikhathi kusho ukuthi akayithandanga ngoba kwakunesikhwama wavele uhamba olanda lezaya y'nwele zakhe wayigqokisa ubaba wakhe. Ngoba kufanele kungabi noshintsho, uma kuzoba noshintsho ngaziseni kusenesikhathi ninginikeze sithi give them choices, akakhethe. Nasesitolo funa isitolo abazoku-understand-a masivulwa ngo-9 bakuvulele ngo8:30 azokhetha. Kuziphasika bakwethu sicela uma uzogoduka nayo uye ekhaya hambani early kungakagcwali erenki. Ufuna ukuyomthengela iy'ngubo ungayi ngesiphithiphithi sikakhisimusi. Mthengele ngalesi sikhathi abantu futhi sike sithi vukani ekuseni kakhulu athengelwe abantu besembalwa. Omunye umfana nje wayengena kuthiwa ethanda u-Edgars ePavilion ingathengwa kwenye indawo iy'ngubo zakhe. Kodwa into yokuqala uzongena shintsha indlela ababeke ngayo izinto. Kwagcina buyakha ubudlelwane mayevula ngo-9 lesi sitolo yena ufika ngo-8 akhethe ay'khethele into ayifunayo. Ubaba wakhe ngelinye ilanga wakhala wathi phaqaphaqa la bengibabonile kwesinye isitolo ngo-R25 wafika kulesiya sitolo wangithathela aba-R230. Kwathiwa yini kwathiwa lalela-ke ngenhlanhla-ke baba wakhe uyabathanda umtshelile ngoba basebemazi. Utshela ukuthi abakhisimusi yebo simtshela ukuthi uzobagqoka mase kuyiwe ebhishi emva kwakhisimusi. Kuthiwa lalela ngenhlanhla yakho ngomhla ka-23, 24 ziyehla kodwa 24 kuyobe kwehle kahle. Ubantshontshe ubuye nabo ubabuyisele. Bese uphinde uthatha-ke laba sebewuyi-discount bona ngqo kwabona laba uma ngabe usudlulisa isikhashana sobafihla ubuye noma emva kwa-30 minutes mase nje bengena emshinini bobe sebehlile ngoba kuyobe kuno-75% discount. Athi awu kusho ukuthi nalesi sikhindi esibovu esithathiwe kwathiwa ubuye nakho. Wasizakala kanjalo. Yini eyamsiza? Noma umntanakho noma indodana yakho enale yakha ubudlelwane nabantu ubachazele bakwazi ukuthi bamu-understand-e uzokwazi ukuthi usizakale nawe. Esitolo nje ungayi naye njengoba sithi balungiselele ukuthi siyahamba siya kulesiya sitolo siyothenga ukuthi nokuthi noma ungezwa ngomngani wakhe endleleni. Angithi ngisho ukuthi bekuvulwa ngakithi i-West Town ukuthi hhayi bo coshwa phansi lapha e-West Town ngoba asikho lesi sitolo esinaleli gama elinje laphaya ungayi naye khona.
futhi wena ubumtshelile wathi nipha indani. Awukwazi manje ukuthi ungamyisa emaweni laphayana wazogandaganda aze abibone iy'tolo. Ushintsho nje cha, njengoba ngisho angifuni ukuvala ngami kodwa thina uma ngabe sizosuka ekhaya siya eMaritzburg kunegaraji nje ngathi mina cha ngisacela sithenge ama-shares ungcono athengelwe ngoba akuhanjwa engadlulanga khona. Noma ngathenga noma yini kodwa nje uma engadlulanga khona kuyaliwa ku-freeway kufanele abuyele. Ihlaya yena futhi loyo mfana ubaba wakhe wayengaphilile wayesibhedlela. Belokhu beyombona kanti isibhedlela singasephaviliyon. Manje badlule kunendawo ayithandayo. Uma esephumile esibhedlela, ayi uphindisele emotweni ngelinye ilanga. Shuthi manje wena usubuyile ususekhaya manje angisayitholi leya nto. Uma efika bevakashile odadewabo njengoba usho ukuthi abalamana naye benze njani. Akasafuni lo ashayela imoto, ufuna umfowabo le bebehamba naye baye esibhedlela. Bathi uma bephuma ukuyobona ubaba, badlule lapha bathole lokhu akuthandayo. Phava ngoba mayeke wadlula nje futhi kwakhona isitolo, kodwa nje adlule athenge lokhuya. Manje usebuyile, angisayi lapha kade ethi kuchazwe ubegula, manje akusayi. Kodwa kwadinga ukuthi akahambe naye lo sengcono, kekiwe laphaya kuthengwe-ke kube ngcono. Amtshele ukuthi hhayi bengila, manje sengibuyile sengisekhaya. Bangenze ngoba nokungabachazeli izinto kuyabalimaza. Simchaze ukuthi hhayi bengingaphilile sekwenziwe u-1, 2 no-3. Yabo-ke noma sixoxa uyabo la sekunjani ngoba ngangiye laphaya kuyolungiswa. Hhayi emva kwaloko hhayi bangasaba khona impi yokuthi akekiwe lapha. Kodwa yena wayebona ukuthi hhayi-ke lo seholidini la, mina nayi indawo yami engiyithandayo. Uyenza kabili into sekuyi-routine kumuntu one-autism. Gada into oyenzayo ungajiki usufuna ukumshaya ngoba eyingane kanti wena umjwayeze ukuthi kuhamba kanje. Ngisho indlela esikoleni mchazele uma ngabe umgwaqo wakhiwa ukuthi kunoshintsho sizohamba ngale ndlela. Uma ebika nje i-traffic ubaba uMsweli ngengithande ngithi eyi angazi ukuthi abangalalela kanjani abantu besho athi hhayi lapha kuloya mgaqo kuyakhiwa kwenze njani. Ngelanga kahleka ethi uyohlangana nomama-ke ethwele ibhakede akulona leli lami ungabe usufaka lapha ebhakedeni. Mathi uma ngasezwiwe oNkunzimalanga kwesinye isikhathi kuthiwa oNkunzimalanga bayombheka umama onebhakede. Mase nidlule ngekho bangakumisa emotweni sifuna ukubona lo mama onebhakede. NgesiNgisi bake bathi ungasho ukuthi it's raining cats and dogs uzokushaya ufuna ukubona amakati ehlayo nezinja akukho. By literal thinkers. Okushoyo akube yikona nokungenzeka bakubone ukuthi kuyenzeka. Odokotela abakwazi ukuthi bahlonze abantu abane-autism akubona noma ibaphi odokotela. Ey'nganeni amagama azothi ukuba made kodwa ibona labo odokotela. Ey'nganeni nje kusukela bezelwe baze babe neminyaka ewu-12. Ama-pediatric neurologist. Kube ama-neurodevelopmental pediatricians. Kube ama-child and adolescent psychiatrist. Nama-psychologist ambalwa atrainiwe nge-autism. Ama-psychologist angasho nje ngoba kokunye angikusho lokhu akulona icala kuyiqiniso. Awukwazi i-psychologist ukuqagula i-autism ngoba ngithi ngithe bafuna ukuthi bayijwayele indawo. Ama-test akwa-psychology abekiwe, standardized test. Ayenzelwanga lo bayehluka njengoba ngithe bangaba u-5 behluka. Ingakho sithi spectrum disorders. Ngaleyo ndlela-ke akazi ukwazi ukuthi kodwa labo odokotela abatrainiwe bafike bafunde babodokotela bafundele iy'ngane bese kuba yilabo-ke kubantu abadala ama-neurologist nama-psychiatrist. Abayi kuma-psychiatrist ngoba kuphambene umqondo ngoba into yabo eyemthambo kodwa bayakuwona ngoba ibona abakwaziyo ukuthi ku-training yabo yafakwa into ye-autism. Ibuhlungu ngoba odokotela batrainwa lo 6 years kodwa abafundi nge-autism badlula isentence. Bese baze bafunde sebe-specialize. Ama-nurse abantu bake bathi hhayi unesi kodwa wahlulwa yini ingane yakhe ne-autism ngesikhathi betrainwa akukho. So osonhlalakahle bafanele basize imindeni kodwa uma befunda akukho. La kufike kube buhlungu khona kakhulu othisha uma beqeqeshwa ukuba othisha abafundi inhlobo nge-autism. Abafundi futhi nangama-disability noma sebefunda ngo-special needs kodwa ayikho i-autism. Baqala baqeqeshwe sebesendimeni ukuthi hhayi-ke uma sekufika lo-ke nako ney'khungo ezisaqeqesha zisembalwa ukuthi zibe khona kodwa yilabo odokotela. KwaZulu-Natal sesibe nenhlanhla sebethe ukuba baningana labo dokotela. Bakhona kwahulumeni kwe-KZN nje isibhedlela okuyisona esiqinisekayo zimbili.
Kodwa-ke sekukhona esesithathu esifakiwe ngonyaka odlule esiqinisekisayo inkosi Albert Luthuli, inkosi Albert Luthuli Central Hospital, kube i-KZN Children's Hospital elaphaya ngasolwandle eduze kwase-Eddington, iyona-ke lapho ngaseShaka Marine. Ne-King Edward-ke sebeyivulile ngenxa yezinamba eziningi ukuthi iy'balo ziyanda. Kuyethembisa ukuthi kungekudala nalesi sisha esivulwe ngase-Bridge City nakhona bazoba khona labo dokotela. Bese kuzoba i-Grace, kodwa i-Grace isuke izothi ekugcineni nje ujuqu uphuma eNkosi Albert uphume e-KZN Children's Hospital. Lezi ezinye iy'bhedlela ziyaletha khona sebebhekile bahlola bese bethi hhayi iy'mpawu zonke, kodwa-ke qinisekisani yilabo dokotela-ke. Akekho uthisha okwazi ukuqagula ukuthi ingane ine-autism, angasola iy'mpawu kodwa sike sithi bangabathusi abazali. Asike siyobheka imizwa ngoba ubona ithi lapha emizweni ezinzweni ukuthi engathi kuningana okukhona. Sibeka nje uma ususola ungabeki ngoba akekho umzali ofuna ukuzwa into ebuhlungu, futhi into ekuzothiwa ayilapheki akekho umuntu ofuna ukuzwa leyo. Asike siyobheka ukuthi angasizakala kanjani, ngoba noma behlukunyeziwe beshayiwe abakwazi ukubika. Umuntu uyamshaya kanti u-hypotensive akezweli, ajabulele athi hawu waze wangisiza ngayizwa ingalo yami, amshaye ngempama, hawu kanti busekhona ubuso bami, ahleke, hhayi uyagula lo, khona umuntu ahlekayo egula kanti umkhumbuze ukuthi ubuso bakhe bukhona. I-autism-ke masikhuluma kusasa ngomhlaka 2 April sithi World Autism Day. Sikhuluma nge-autism, ukukhubazeka okungabonakali ngamehlo kepha obona ngezenzo ukuthi naku, bese kuba khona lo mndeni esithi neurodiversity, imithambo yabo yenzeke ngokuhlukana. Ngakho abadeleli abanayo indlela bayafundiswa ukuthi sikhuluma kanjani nabantu. Iyona-ke i-autism, alikho igama lesiNguni. Ngiyabonga. Africa My Continent, episode 2 loading. Episode 2, 3, 4, 5 loading. Siyabonga kakhulu Mshezi, kweza kuba intokozo ukuhlala nawe. Angazi uthi sidla amaningi esakeni, so informative, angazi si-rich namhlanje. Asilindele ukuthi-ke uzobe usinikezele enye ithuba sibe sizohlala la kwi-hot seat. Yebo, ngiyabonga kakhulu Baba Msweli, ngibonge naku-producer wethu, ngiyabonga ndodakazi. Thank you.